leya birthday was too much. Isosi yayiningi. Yiphi le yomhlaba? Hayi le birthday yami lengavita nengazi mangishaya ipromo yakho ngathi kuzoba khona umdanso ongana direction, umdanso oyi vacation. If ufike ngolesihlanu possibility ukuthi ufike ubuyele ekhaya ngomsombuluko ikhona. Kuzobe kudliwa igobongo lomdanso kanje kwasho kwacima. Ngizocela ukuthi ngiyiphi ikhandwa amagidangoma uphume ngobuningi bami mawukuthi ungakwazi ukuphatha into ezoshintsha ungayiphatha ngoba lapha sibe siqophelana umdanso ngokamoya dlozikhala. So nayo ke la isiqala khona mangibuya fesho ukuthi abantu bebibona ukuthi ngathi usenyamalele lo muntu ezizingayo. Mangibuya ngivele ngemoto ukuthi hayi ngisakhona. Uqhamuke phezulu kwayo. Hayi ngiqhamuke phezulu la bengilishiye ebunenethi. Hayi ngibanikeze kahle ngibanike. Ladies and gentlemen, boys and girls, I don't think kunabe introduce first okusakhona introduction nje ngabe sayisha, but then we'll do it anyways. Igama uAndile wakangcobo, Ace Mahashulu, Shulex mangabe senode niyazi lesithathu amajita. Welcome to the Ins podcast. Ngikhona amajita khona, sister khona, bazo introduce sibahleli kanjani la behleli khona. Danke majitini. Yeah, there was to say little shit back to those sisters. Gonna ask that so you bet two pretzels there. Aw, isso. Ekhethake manje ke. Ephethe. Awushaye camera manje. Maxi. Sithanke majite. Kimza. Sithanke mhlobo. Thank you putena konjani. Sithanke lapho. But ladies and gentlemen, boys and girls, uThedi Kanzama, also known as uThedi we Coffee. No punches. Thank you manje. Thank you mhlobo mangithi thank you kuwe ngithi thank you kuwe. Mashe kakhulu. Welcome to the Ins podcast, ladies and gentlemen. Kamukanyiswa Nqome, your co-host for today. Thank you majiteli. Thank you sister. Imashini. What's the purpose of the brother? Danke my sister. Angihamba ngedwa namhlanje ayikho wingman yami kodwa yazi. Yabuya lestick so sikangako sisoke kamera nguthoba ngokandwandwe. Khulekani ngisayi workshop lemfihlo le intro ne. Sabe ngipephetha nami ngikudala nginikeni ithu. No kamuke na something awazi mlezi yabo. Musungenile esitimeleni ufuna ungene ujantshi ungene uhlale. Ngiyadi kulekesa. Shout out to my outing fethu behind the camera, uMusa, uMwekethi, uBrian, uMalwande. Shout out to Angel no Jack bengekho. Thank you masijitenda kuma sister. Fethu bayazi nabo la bekhona fethu siyabancanya fethu. Otherwise the Ins podcast on Instagram, the Ins podcast on YouTube, the Ins podcast on Facebook. Mawuthi awunawo Facebook siyaxolisa but sambani usibheka nakhona sayidinga le support on YouTube. Can you please guys, emphasis, please subscribe, we need those numbers khona njalo sizonilethela abantu nama episode enwathandayo nina ngoba i-account lento futhi masifune sibiza abantu bafethu yabo. Otherwise the stories bafethu angazi kunama stories that I feel like were meant to be told firsthand yabo, and we've owed so many people this episode, I believe, yabo, because the person we have today is one of those kind of people ukuthi abantu bamncane mfethu yabo, South Africa yonke. I feel like abantu bamncane South Africa yonke, and I've been a fan since I think esasha ama voice recordings on Instagram. Ngicomela ama-out nje mfethu ukuthi sashaye kahle. Uyayizwa le nto le esancoma nje ukuthi bashaye kahle. Hayi mfethu siyayizwa le nto le atwadla mfethu. Great. Hayi ngiyaphila phutama Nazo. Phethe bani namhlanje phethe with the Ins podcast. Uphethe umzamo Mkiksi Mgilana ugobela umkhandlu Mr Veso 31 during the weekend uDecember ngoDecember umdanso kana direction full amagidangoma seningizimu Durban. Uyazi ke mangifikele too much sauce amakhatha relevant. Bayalazi ikhekhe la gobela alisikwa ngommese lidliwa ngezandla mase ukhuthi mina. Abalilize lo mama amajita ngisayikhwele.
Bafethu angazi noma mina ngedwa but injami mina I think siqala ukuyilandela at the time usashaya ama-clips Yeah, into enje ekuyiyona engicabanga ukuthi ibinginikeze lwami lokhunjani leya publicity kakhulu. Yeah. Bekade ngivele nginayo leya nto but bekade ngibhesi lento yokuthi ngigunda abantu ngibe ngidansa. Yeah. Then kwase kwafika webhayi ngashaya nje i-voice over leka Q yamagalelo lebhruke lenhlwathi yeah ibhetwami alinjengoba yabo. So from lapho kancane kancane step by step till kuze kufike webhayi la ngashaya khona iphathi ngana direction le yabo 5 days. Yeah. Yes, yeah. Hayi mfethu uzokudayisa kahle Mkhilana. I think it will be unfair mesingase siyikhele phezulu yonke into yabo. Sibuye nayo because i-opportunity kanje ifika once uthi sikwazi ukuhlala phansi sixoxe and have a nice conversation nje mfethu. There's so many people abazomgilane baningi futhi abafisa ukumuza ukukhuluma yabo because in most cases ushaya lama clip amancane usho lokho kusho usheshe udlule yabo. So ngifuna nje sinabe mfethu ukuze uma kuthi uhlala phansi unabe sisale kanje Like something like myself. mfethu ilento esiyifunayo ke mfethu namhlanje ngikilo mfethu yabo siyazi ukuthi uphuma Yeah, like njengoba ngihlezi ngithi sometimes most of the time angikhuluma I will cut a long story short ngizoyifinqa ngithanda ngingayifinqa. asiyifuni lo asiyifuni mfethu yabo kahle kahle besifuna sichazele nje mfethu because ayikho umuntu oqhamuka semdala nje yabo. Exactly. So ukusilanda nje mfethu khona wonke umuntu ezo-understand ukuthi uba lo mfethu asebemthanda namhlanje uphuma uzayo lephi ukhule kanjani nazo zonke lezo zinto but sizoyithatha step by step yabo. By step. Yeah uba lo mfethu esihlinayo la umzamo uqhamukaphi uzalwa kuphi ukhulele. Yes. Okay, mina ngokwami mfethu ngicela ukuthi nje ngithi mangisinabe isitori sami usi-understand usilalelisise because indlela ekuyiyona nangendlela engizokuchazela yona ihamba ngendlela nje ecishe mfethu ibe attached but the only thing engayibona umuntu okwakuyena wangiqamba amagama ami I think lo muntu was spiritual. Yeah. Okay, so igama lami mina ngumzamo Ata Faithful. You understand? Ata Faithful. Yeah, amagama ami lawo. Yeah. Umgilane it's a surname. Isinimi yabo uma uMadlamini. Yeah. Okay, so mina ngikhule esandleni somzali obe nesikhathi esincane sokuphila. Yes, okuma wami umanje uma engithola emhlabeni kunesimo sami sokuzaleka kumina ayihleze lokho ekhala ngasethi ingane yami yazi uNkulunkulu usezongithatha emhlabeni kepha angazi ukuthi ubani ungangikhulisela wena. Uyabo cause khona lento ayinayo ngami yokuthi yazi einganeni zami ngazi ukuthi iyona ngani le mhlambe akazi noma mhlambe kwakukhona lento ukuthi einganeni eziningi ngazi ukuthi indlela engangitreatwa ngayo mhlambe egcekeni angisho kanjalo because ezizinto akumele ziphume kakhulu zomndeni on socials. You need to protect leyanto. So uma wena leyanto leyana ukuthi yazi ingane yami mangahle kuthiwe ngiyahamba emhlabeni ngeke iziphile kahle. So there was a tears wayeloku ekhala phambi kwami and lezi inyimbi zazingixaka ukuthi uma wayefeza ekhala every time mayikhuluma nami even noma uthola ukuthi isidingo sokuthi akhale wena awusiboni but I see ukuthi mhlawumbe uma wayibona inyembezi engangizoyikhala after engasekho. Yeah, so kodwa wayeloku enaleyanto ukuthi ngane yami uNkulunkulu mangithatha emhlabeni ngicela ukhule uhlonipha abantu ungasiyeki isikoleni ungabalahla abafowenu uyazi and yabo elokhe yisho lento. So ngiya kule point ukuthi izinto eziningi engikwazi ukuthi ngithini ngikwazi ukuyibamba ngezandla zombili ukuthi ngilalele umzali. Yes, umana wayena le yankinga yokuthi wayifeze ethe ngane zami ningabe abantu abathanda ukucela ebantwini ngoba ngelinye ilanga ngizohamba emhlabeni fundani ukuzenzela. So zonke lezo zinto but into ayilokho eveza ngane yami ngicela ukuhlonipha abantu ungasiyeki isikole ungabalahla abafowenu noma ngaba kuthiwa ngisekho emhlabeni kodwa ngicela ukuthi ungabokhala yabo because the time ngikhala ngizovimbeka endleleni zami. But ekukhulumeni kwakhe lo magama kunezinto uma yilokho efuna ukuyiconfessa kumina yabo but my confess athi ngane yami ngelinye ilanga wakhuluma nami ke sekukhulumiswa khona ezinye izinto ziwebhayile lezi zinto lezi yabo like ufuna content listening is a skill. Yeah, so uma wathi yazi ngane yami ngiyabona ukuthi uNkulunkulu sezongithatha yabo ngiyacela ukuthi uma kwenzeka engithatha emhlabeni wazi ukuthi ngihlezi nginani yabo so ngizocela ukuthi nje ungaseki isikole. So ngiya kule point ukuthi ekukhuleni kwami ngithe mangikhula ke ngaqala ngabona ukuthi yazi uma nayi lento ayibonayo lento ekhaliswa iOledi ukuthi hawu uma mfethu wayo ekhalela ukuthi akazi usubana ozongikhulisa shuthi ilezi zinto
shuthi ngangibona leza zinto nami zempilo zomndeni yabo leyo nto leyo so sengiyaqala ngiyabona ukuthi okay so but khonto engalahle ukuthi ngihloniphe abantu Yeah. so most of the time bengihlezi mina ngumuntu from the streets yabo ngihlezi ngidlala nabantu yabo ngiyahlonipha ke mina bafu Yeah, ngiyakwazi, yes ngiyakwazi. ngiyayihloniphela because ngiyabazi ubunzima Yeah. so mina ngeke ngaba kwi-point whereby thola ukuthi ngishoda ngezinto zokuthi ngikwazi ukuthi ngibuke njengomuntu but thothi ngisizwa abangani Yeah. yeah understand Yeah. so kuleyo point bafu kuhambe kwahamba kwaze kwafika kule stage mhlambe kulamabanga because yabo ngisho mina esikoleni bengiyibhalisa mfethu uyayizwa Uye leyo? esikoleni uyobhalisa Yeah, artist. bengiyibhalisa so if yabo the time ngithi ngiyibhalisa esikoleni thola mhlambe ngiyibhalisa athi othisha hey kuzofuneka umuntu omdala ubani ongazana ngithi mina akekho Yeah. mase kuphoqa ukuthi ngihambe esikoleni so every time maqala unyaka mina ngangihlezi nginale kenye ukuthi makuthi ngizohamba ngiyofunda esikoleni kumele ngiyibhalise and every time ngijike esikoleni ingane igcwele emaklasini ziningi Yeah. but mina the time ngihamba futhi ngivele ngikhale because ngikhale so kusho ukuthi emhlabeni mina ongenayo umuntu omdala Yeah. because umama wangishiya vele ngumuntu stranded Yeah. yabo Yeah. okay kulungile bhuti wami so ekubeni ulowo muntu okhula kanjalo bengafiki le nto ukuthi angigange Yeah. bengumuntu mfethu okhumoba ngidobela ofishi bengulowo muntu ke mfethu umuntu ophandayo Yeah. ya mfethu ngidoba ufishi zonke lezo zinto ngoba even ngisho ama-tuffets school tuffets mina angikhumbuli ngithenge ithu i-school tuffets elisha yabo ya Bekuyinto ethola kuma-chick. Yeah, exactly mina even ngisho isicathulo sokuswenka yabo bengade ngisinuka mhlawumbe one of my friends mhlawumbe because mina ngiqokusayizi omncane and usize wami uyakwazi ukuletha isikhathi eside Yeah. so yonke la nto ibihamba according to lamagama ukuthi ngane yami ukhulu hlonipha abantu because even ngisho esikoleni kuye kwafika lesikhathi uthola ukuthi angisashawa esikoleni because mina bengithanda ukudlala ngangithatha njalo into ethiwa ama-comic clown Yeah. Yeah. so othisha then they make i-research ukuthi sithini isitori sami Gilani but bayenza kubafundi Yeah. so bachaza ukuthi yazi umuntu kanje kanje so esikoleni mina ngangasashawa othisha babe sebebonela leya background yokuthi hey shuthi ingane ikhululeka mayila esikoleni okay kulungile bhuti wami then mase kuba isimo la uthe ngiyabona ukuthi ayifethu ngathi kunzima kakhulu mangihlala ekhaya yabo ayifethu ngathi ungcono fethu angizame fethu mhlambe ngithole noma i-boarding school Yeah. so e-boarding school ke ngizamile ukuthi nakhona e-boarding school angifikanga ngabhalisa ngafika ngangena ngahlala yabo Wayofunda sentshanga ngangiyofunda ya sengifisa phela lento ukuthi wena baba for at least mangwazi ukuthi ngilale ngidlile Yeah. isikole because hayi ukuthi esikoleni mhlawumbe ngangifeyila ngoba ngingazi lutho no this khona le pain yokuthi ufunda ulambile Yeah. kunzima strugglisha and even ngishishe lesikole yabo so kwakunzima because yabo uma uphuma ungadlile ekseni nasesikoleni ibreak futhi fethu Awukwazi into ukudla. so ugcina usulwamuntu and every time mina if unake ngihlezi most of the time ngihlezi ngiseklishwa amantombazane eduze kwami Yeah. khona into engizokutshela yona abas leyo nto fethu yabo amantombazane khona lento anayo that's why if ngikhuluma nabantu ngithi mina eyabhuti wami yadadewethu it's because kunaleyanto abantu ade beyidlala kumina kunswempu Yeah. ubone ngempela ubhuti usisi Yeah. so leyanto ngikhule nayo and mina kunama girlfriend othola ama girlfriends not girl lover friends Hayi lo kokuthandana. yes amantombazane Yeah. obungazuyitshena ukuthi hayi umgilana nabantu bangikhontanisa lutho Yeah. and leyo nto fethu ngiyifunde ngoba khona amantombazane othola mayithi yabhuti wami yabo uyazi ukuthi mohleli naye fethu uzokwenzela ukudla everything and stuff so even noma sekufika isikhathi sokuthi ubhaliswe fethu yabo esikoleni uyakwazi ukucela ngakho mase cela ungibhalisele umzamo you understand Face. so ngakhula le nto yaphila kumina ukuthi kahle hle amantombazane zinothi ukuthi wonke amantombazane fethu makakubuka ngehlo lokukuthanda akufuni ukukuthanda lokuthi sometimes seyakhi- libona ubhuti Yeah. yayizwa into engishona okay so nayi example nalo usisengihamba naye Face. yes angazi ngibone ngisho intombi kuyena but some rumors they say hey lawo lamantombazane ahamba nawo content Amadala, off yeah. kanilutho okay so into ke ithi ngadlula kulesikhathi sokudlalela ibhola ngiyabona ukuthi ayifethi umuntu astrike Yakulibazisa. ayafethi ngiyabona ayifethi kunzima my brother yabo Yeah, yeah. but ezinye izinto awukwazi ukuhlezi ukhala futhi every time you need to do something first so that futhi uzophuma enkingeni Yeah. okay ngihambe nge-boarding school e-boarding school nakhona isentshanga Islamic Center before there was my old brother yabo okade ehlala khona so nami ngiyohlala khona ngihlala and i-boarding school yama-Muslim yeah my name is Bilal in Arabic name yabo Yeah. yes Uthola esikoleni. Intshanga Islamic Center yes if ufika nje Intshanga Islamic Center nje fethu se ama-Arab nje kahle fethu we are the Muslims everyone uthola uMuhammad uba uYunus kanjalo Isa so mina I'm Bilal my name Yeah. Islamic name so my brother naye ngi-issue la even ama students even noma sidlala sisodwa ngaku number 75
There's a thing we call shudural iman. Shudural iman is whereby you ba clean. Yeah. Ngiyakholelwa cleanness because uma wayinale nto ukuthi ngane zami noma kuthiwa ngisekho emhlabeni ningakuvezi kubantu lokho. Yeah, ningabe- Zithandeni. Yes. So nginale nkinga ke ukuthi ke le nto iyaphila kumina ngiyazithanda and even noma ungiphi iskip ubungafini ngathi uyasilahla. Bengisiphatha and umuntu ongisizile bengihlezi ngimprioritize yabo le nto ikumina because ngiyabona like for example ukubow down to people abakwenzele iqiniso lo nto yohlezi yabo Yeah. so ifika nezinhlanhla lanto nezibusiso uya understand ukuthi umuntu athi makubuka acabangela ukukwenzela something leyanto kahle kahle awuvetane uyibribe khona ezinye izinto onguzwazi uyibribe kubantu even noma ungakufake ukuthi une respect but ispirit sakho siyasho ukuthi hayi lo muntu umtenza uyayifake Yeah. fana nokuhlukanisa igaba zabantu le nto ayikho kumina mina swede ugqoka uphaqwa noma uhlala ku one room mina futhi ngikuthatha njengomuntu rich because inhliziyo yami beli rich you understand so bahlala boarding school so kuma students so ukuthi kuyaxoxwana kuyadlalwa yabo but umthetho wase boarding school ithi le mthetho every Sundays wonke umuntu akafikelwe visitor Yeah. so iproblem yami mina nginali visitor but ngiclean yabo Yeah. first shoot makufika la kufika oshekhi ke manje oshekhi ke odokotela be boarding school you understand but all the students out kuzo check ama dormitories makubhekwa la kuma dormitories kunekhabethe lu 75 mase kuzoba nombhedo number 75 angithi basizumile clean yabo then mase kuthiwa who's number 75 and wonke umuntu was worried ukuthi engabwenzini yabo okay fine abengibize bakhala ukuthi uclean kanje ubaka mangiyisho mfethu bathi akekho lo muntu la yes ku register vela Mina ngaphalisa wangena yabo mfethu uPilali yabo uBilal akatholakali mfethu. mzamo Pilali Mgilane ngiyasho ukuthi yes Awuregisteranga. kangena mfethu yabo ngahlala nama students nami ngagcina ngitholela isponge kanjalo yabo Hawu mfethu. mfethu okay sharp webhuti wami yabo mfethu shuthi nabo sheikh babuka ukuthi mfethu okay bahlangane ko Yusuf Salaji yabo nje ya so bahlangane mfethu bakhuluma indaba yami ukuthi soyithini indaba students ehleli la and asaziwe Usufundile ngaleso sikhathi hayi iminyaka silabo usuphakathi. match bhuti wami silabo match if yasini sishayiwe silabo match mfethu yabo nje bhuti wami mfethu yabo shuthi lento nje bayenzeka ngane ngama mfethu yabo nami nginale awari uthi mangixoshwe ngizobuyela ekhaya but kunale nto ekhona phakathi uthi ake ngixoshwe okay then mase bayahlala bebodwa apana sheikh bonke yabo mfethu bakhuluma uthi I know mfethu uyi best students and you cooperator kanje enye into ke ngangenazi izinto zokugqoka Yeah. ngangihlezi ngigqoka ikorda Le shandisi. yeah every time yabo and manje take ghost kukhala no sheikh ukuthi yazi lo mfethu uhlezi clean sithini istory sakhe ebachazayo ulokubhuti kaSimanimani lo yabo kanje uwakamashu iqali bathinteke lento ukuthi ingeke from kamashu but le behavior kuyona yakamashu because lana isibaningi my brother khona ngisho abantu bako Mozambique Malawians khona ngisho abase Egypt khona ngisho abako Limpopo khona ngisho yabo nje mfethu yabo nje bhuti wami ayikho Nibaningi niphuma all over kahle. yes isibaningi even ngisho ama 10 days bese ngakwazi ukwa attenda because kuthiwa khona abantu abahlala kude So akwazi ukugoduka. akakwazi ukugoduka kuyabuya next week yes Yeah. no yabo so mase bayachaza kukhona umunye uSheikh yethu Mr Thwala Sandile Thwala yeah uSheikh wase Hammersdale so uma isithola istory sami akhale ngokuthi yazi la mfethu we have ama students ahluphayo endaweni ukuthi enginimention indawo endaweni ukuthi but in fact la boarding school nangu umuntu omela bayahlupha Yeah. because uyena umuntu ophile esitsotsini ke bathi yabo so but abantu bethu abafani but the fact uyabo ukuthi isitsotsi asikho again but mina niphizi yabo noSimanibani yabo niyahlupha niyaxoshwa niyabuya yabo so kwi boarding school ingangena ngokuthi ibehavior Kwayimabe kuregister ukuthi hayi. mfethu mthatheni because first siyayizwa nendlela yakhe reputation even ngisho esikoleni uyiclass rapper ngaphandle because we funda kwi private boarding school but kwi government schools Yeah, we always uyiclass rapper uyabonga nakhona futhi izinto ngathi ayingaphelele Ucaba nje uzoelect uzibe iclass ke Class rapper but izinto ayiphelele Yeah. bhuti wami okay so uMr Thwala athi mayiqeda kwenza research about myself wathola ukuthi ayifethu isimo salo fethu asikho grand because even ngisho noma kumele mhlambe ngihambe kwakumele ngithole mhlambe uyedwa uthisha anginike imali yabo zonke lezo zinto okay bhuti wami nayikhuke la siyakhona athi uMr Thwala if I'm not mistaken was 2008 siya ku 2009 Yeah. yeah
siya ko-2010 lapho. So Mr Thwala athi Sheikh wathi okay kune duty engifuna ukuthi siyenze. Le duty le izokwazi ukuthi ikwenze nawe mfethu kube khona ubenefit khona. Ngathi mina Sheikh noma yini yabo. Wangithengela umshini wokugunda. So uMr Thwala mayithenga lo mshini uthi uzogunda ama students every time ama students makufika ama visits bazokhokha u5 rand. Yeah. Uya understand. Babakhokha kuba esikoleni Bawakhokha kumina ngithi phela vele ama students awanayo imali. But makukhona ama visits ngeke ungasho ukuthi mangigundile ePolling School cela imali engaka. So makusho 50 rand uyazi ukuthi you have a money emele uyikhokhele mina as a papa yase Polling School. Yeah. So okay uthisha mayenza so every time Mr Thwala mangiketchup athi mfethu yabo nje okay yini ushoda ngazo yabo. The time kuSandiya ngithi Monday ngiyesikoleni zonke into ekade ngizisho movayithi yabo zonke izinto ezokuxoxa everything into ezokujob uMr Thwala wayibuya nazo zonke lezo zinto mesathi malini ushintsho wakho nasi slip ngithi mala masasithatha uthatha lo 30 rand uyongithengela i-airtime lapha esitolo iyona mali ayithatha kumshini lo akuthengele wona angithele wona. So into engizama ukuyiveza ukugunda kwami mina ngisebenza ngokuyikhanda ngoba ngithi ngisebenzela yena only to find out mina ngisebenzela mina ukuthi ngibe right since nginganali visit. Okay sharp. So makwenzeka lokhu imfethu ayiloke push. So ama rules e-boarding school when my brother mfethu ayi strict ngalendlela ukuthi even ngisho unefone oxoshwa. So kwaba khona ke inkendali shuthi into eyayinhlanhla khona inhlahla eyikhona ke kuma students ase boarding school to be honest they was behaving at school baphasa kahle ba clean so ba makati zonke lezo zinto so ama cherry angaphandle ayibathanda so mayibathanda kugcine kwenzeka lemjolo engavunyelwa e-boarding school because of umthetho we-boarding school uthi awukwazi futhi uzothola intombi uzofunda because uzogcina wenza into wrong ushiya ingane la masubuyela ekhaya. So kwafika webhayi labafethu bagcine kubekwana izandla. So impi ye-boarding school nilama students angaphandle endaweni othisha bethu oSheikh bathi ngebakwazi ukuthi ngathi ngibayingena. So every students aku 2010 must go home. naxoshwa Saxoshwa sonke even nomuntu wayenganacala kwakudivizwa sonke istaff because labantu abangaphandle babethembisa ukuthi bazobamba nombani. nomanje But lento yenzeka siqedwa ukubhala. So yona said party ke yenzeka ke empilweni. And manje the time ke sengiyomtshela kuyabheda man umuntu ubuyele ekhaya kanje and kunzima and nawe yasho ukuthi phezulu some students akona ama students afana nawe Mgilane mfethu axoshe umuntu angayenzanga. So asina choice nathi mase kukhuluma mfethu makhulu basi bafethu sekuyoba ikona nje mfethu ukuthi mfethu mhlambe mawukuthi niyazama niyabuya next ningaxoshi bathi angithembisi because amagama iwona azovela. Okay so mase ngithi ngizoletha umshini athi mfethu umshini mfethu ungawulethi mina umshini wakho hamba uphanda ngawe ekhaya. uthe ubale uMr Thwala uMr Thwala usandile Thwala hayi bafethu shout out to ya shout out to Mr Thwala Sheikh baby wasehamba still but senginakuphambana naye la isaka kunama brackets Sheikh wenzani yes sure. So phethe ngibuyeke ngizedladleni so mina bengumdansi ke back in the days and benginalo lela talent lokudansa because even the time mfethu kusadumele izindawo lezi yabo bengidansa face ngangulo muntu odansa zakhali if ngingabonanga kahle and mind uyazi ukuthi ngangidansa ngeOll Star yodwa All Star yodwa ongenaso sistatue sathi angisazi ngithathe iphi nayo le All Star but ngangenza sure because mfethu ngangenza sure ukuthi mfethu okay moje kuyazi ukuthi amaqhaqhamu ngangifike ngikhokophata but mase kuthiwa ngigqoka bese ufasitewe elodwa mfethu okuyebe ngifisa uku-understand before sihambe kakhulu nale conversation mfethu ngoba umention indawo eningi yabo okay is to understand ukuthi wena uqhamuka from which side uzalelwe kaMashu Okay. and you moved to I'm from yabo nje eSetshanga lapho sekuSetshanga okay all right uyabo nje ukuzala ngila eDenton but ngikhulele eMayville ngasuka from eMayville kwayiwe Quarite from Quarite to KwaMashu understand so ukuhlala eboarding school ithejeni ngihambe ngoba ngibona ukuthi is more better ukuthi nokuhlala ekhaya umuntu mfethu yabo okay abafethu labo zalwa nabo makade singabakhohlwa bakhona ekhaya but ukhulile omunye uyangilama oh so sengibuyela la kulento yeke boarding school so the time ngangidansa une brother yabo like we call each other brothers yabo so kunobhuti wami mfethu kwakuthiwa hayi ukuthi kwakuthiwa usaphila I'm sorry u2 vathu yabo ulungane vathu so besidansa nabo as a glamour boys kudala before nge boarding school
So the time sengibuya ko boarding school ngaye ngabagunda yabo kudala ngomshini zabashaya ichiscope. Yeah. So sengiphumile boarding school ngo-2010. Yabo nje 2010, 2011, 2012 if I'm not mistaken. Yeah. Sahlangana sesihlala kaMashini ehlala eSiyanda. Yeah. And the time ngibuye ngiyomvakashela emini wayesebenza as a papa engasadance because sadansa ngo-2008 ebhuti wami. Yeah. Mangivakashela mfethu emini nami mfethu yabo ngihlala kwami naye mfethu yabo kuyabalisa yabo ingane ibuyele ey'koleni and angisakwazi ukuyela esikoleni yabo and impilo manje isiyangitshengisa ukuthi mfethu is either mgila no-choose ukuthi ubeke ikati eziwe noma uye esikoleni mfethu. But ukubuya kwamieboarding school sekubuyisa all the memories manje ukuthi yabo manje mfethu ngiyastruglisha-ke. Mfethu. Then athi awuthami bhuti wami mfethu yazi wangigunda kudala uyakhumbula ngithi mina bhuti wami athi mfethu usakwazi ukugunda ngithi noma ngingasanaso isandla sala elokishini Yeah. but mfethu umshini ngiyawazi ukubamba athi mfethu ngizokhuluma nebhosi yami mfethu yabo ngizokunikeza wami umshini bhuti wami lo mshini loyo mfethu uzothi owakho because iyona nto mhlawumbe engakuvimba if kusho mina kuyena ukuthi uyakwazi ukusipana mfethu. So funeka ufike uphelele unomshini khona ezobona ukuthi uyazi nento Okay, eyenzayo. mfethu hayi no suthi kwenzeke kanjalo mfethu naye impela lakhe mfethu ngisebenza and engigayida mfethu mfethu yabo ngigayida njalo yabo engigayida ukuthi mfethu okay client ulenza kanje okay sharp. Nakho-ke lapho bhuti wami yabo mfethu ngelinye ilanga oku-2014 mfethu ngikhumbula kahle angikhohlwa-ke leya nto kwasekuqala ukungena le sitayela soshumayo yabo. So makuqala ukungena leso sitayela sho ukuthi ngangikade ngiqala nami ukuyithengela iteki lami lokuqala engalithenga empilweni kwakuyi-Air Force emhlophe. Yeah, sekuqala ukungena into zo-all white ngangigqoke nami yabo ngithi ngisene-shirt leli dashit yabo kukhokhe imotha. Mfethu yabo kushuthi ngiyaphi ngedrobheni and edrobheni ngangiyolula amazinyo omshini. Amazinyo omshini ayalolwa-ke bhuti wami ngiyawasebenzisa. Yeah. Okay, so ngiyolula amazinyo omshini yabo la Manje mina ngikupictureisha ubuyololisa umshini ne-dashit. Yazi umgiyani uyishaya lezi zinto eyadlula kumele sibe serious nefa zemhlophe. Uyacabanga? wena bhutiza wena bhutiza into eyenzakalayo lapho ngane yamama yabo la elokhunjaneni bhuti wami la Home Affairs lela edrobheni yase Phoenix. edrobheni Umngeni. not lele- phakathi Le Oh le commission. commercial yeah okay. Home Affairs leyo Ngiyayibona. bhuti wami ngangiwela lwami mgwaqo yazi ukuyibona imoto mayiqhamuka lapha ekhoneni i-taxi noma imoto waqhamuka kwaku-2014 kuqhamuka uMr Thwala the one owangithengela umshini ngo-2009 ngiyolola amazinyo omshini and ngiwafake la cause agoqeka nje abemancane ngangiphetha wami nawabhuti vatho Yeah. fayela. So the time ngiwela umgwaqo imoto zifair Yeah. but ukuwela kwami imoto ayikwazi ungishayela ihuthi cause angikho eduze futhi kunayo. Yeah. But leya moto iwela ishaya ukuthi pip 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 pip. Manje nginale nto le moto ngoba phela ngikude yabo and manje ngifaka kule nto ukuthi ngazi ukuthi khona imistake engiyenzile ngokwela umgwaqo ngale ndlela engigwele ngayo kodwa ibe distance. So mase athi ngewindi weshekh the only person umuntu wangibiza ngoshekh uyedwa umuntu owangihlala eboarding school. Yeah. Yeah. And ever since ngaphuma ngo-2010 angikaze ngilizwe lokho ngibasho ku-2024 Yeah. 2014 yeah I'm sorry ya 2014. So angibize athi hey sheikh wamuhle kanje uyaphi yabo ngithi hey sheikh yawukhumbula lo mshini angithela wona phela sengiphila ngawo ngiyolola amazinyo omshini Mfethu. yavela phelelwa amazwi ushekh yabo athi indoda enkulu wavutane wangiqeda amandla Mfethu. sengifisa ukuthi lo phezulu-ke manje athathe igama lakho alazise umhlaba wonke. So nasibusise ngasithola ngu-Mr Thwala. Okay uMr Thwala if ngisho leyo nto ayifethu naye fethu abe naleya nto ukuthi yazi lo muntu shuthi into engayenza kena akayithathanga la yithi. Yeah. Okay, so mase ngiqhubeka nempilo ngiyabona nami ngihepe welokhu emsebenzini ayifethu ngihlala no Mr Thwala and ubhuti vathu uyazi mfethu ukuthi hey lo muntu ngimprioritize kanjani but inkinga ever since ngaphupha ngiphindanga ngambona. Yeah. Okay kulungile. So into eyenzakalayo ke manje la so case yapush kuhambe ngokwama challenges empilo. Yeah. Hayi ukuthi mhlambe kwaba yiflop ngizwa kabanzi. Yeah. Kwahamba the same bhuti vathu lo bengizwana naye saba nokuxabana. Yeah. And ukuxabana ukuthi kwangaba into grand. Yeah. Yabo kwaphuma omunye uphuma ngala kwazi waqoqa ngisho imjondolo because isaluni yakade isenzele la sizele khona. So back to struggle ke futhi again. But like mfethu sinobhuti vathu sigcine silungisile inkinga yethu nakhona angiswala ngikhona ngahamba ngokukhuluma nathi hey bafuna uma kuthiwa ngenzini
but u-1 no-2 mfethu hey wangilimaza kanje cause khona ezinye izinto ey'balulekile empilweni singaxabana but ngohlezi bambelele entweni eyodwa bafu yabo uhlezi njalo ukuthi bani wangona dlulisa mfethu thelana amanzi cause some people bayalenza iphutha ngephutha mfethu. Mhlawumbe mawukuthi awumandi into eyayingena phakathi kwenu ngabe yini umsebenzi noma into Okay, ezayiphersonal. kwakuyilento ukuthi sisebenza si-partnership mese kuba khona umuntu wesithathu. Umuntu wesithathu always naye ezothi mayifika kade nizwana niyinto eyodwa mese niba khona imbono cause isaloon ibikade sisekhaya igcikeni yomjondolo bese yabo. So masiyenza lento leyo shuthi kugcine yabo kuba khona icici sengazuthi kuyancikiselwana sekuyaphanjwana nokusebenza sengazuthi khona yabo so ezinye izinto ngiyangathandi bethu kuyindlala online. Yeah, so protect bethu Kuba even worse ngoba uyashuthi senze Grand, that's why ngikwazi nokumention igama lakhe asi right kakhulu even ngisho noma khona into engizenza ngiyamfona ibhuti Grand yabo siyakwazi ngisho ukuba kwisithe yodwa emotweni showcase injalo ke impilo bhuti wami ungalenzi futhi ukubambela abantu inhlezi makuthiwa kwenzakalani. So umuntu ngithi mina noma ngathiwa wenzani khumbula ukuthi khona izinto ezinhla zenze. So kwi-role ayidlalile for ukuthi ngikunda abantu inkulu for ukuthi ngabamba lanto usaxabana sasahlukanisa. so wakwenzisa imali engaka mfethu. Exactly. So ithema iqhubeka ke impilo efethu kwahamba fethu yabo nje bhuti wami ziningi lezi zinto cause there's something mhlambe about mina khona into engangifuni ngibe mhlambe kwi-comfort zone yabo cause every time if ngiba nale nkinga yokuba uthetha njalo sengiyiphushela okay umjondolo ngoba wawusukwile futhi ngawuqala phansi ngawuvusa. And ekuvuseni kwami sengiqala lento yami ukuthi ngigunda abantu ngiyayidansela yabo ngigunda abantu ngiyayidansela and mina mfethu anginayo u-social media oyi personal account. And if I'm not mistaken lento post ithomba ngiyiqale manje ngoba sengibona ukuthi ezinye ithombe zingangilahlekela ngiphutha ngiyayithanda bengayenzi leyo nto bekukhona i-content yami nje egijimelayo cause even if I'm not mistaken before uqala uzwe wazi ngomuntu ongamqale wezwe ivoice Yabkhilani ngisho nakulento yakugunda abantu bengishutha abantu mina nge-account yami. So even noma nanamhlanje ngenza ipromo always say ibhabhe nebarbecue ayiphumi le nto ukuthi mina ngiyibhabhe. so ayilahleki lokho ukuthi ubushutha abantu ubufuna uthathe ibune account othi mase qeda umuntu ukugunda bese uyashutha uposte kwi account yami yebo bhuti wami even namanje mawuscroll angikho ngikhona kulama video lawa nje osuwabona nawe mhlawumbe ebhebhetheka bhuti wami but ukuposta mina hayi no ngike ngithatha ukuthi angibalekile mina into ebaleke mhlawumbe into engilethela abantu abayithandayo. So nayi ke la ikhona bhuti wami kuthe sekunjalo bhuti wami mfethu sengiqale ngiphushe yabo ngiphushe phinde futhi sekula ko 2020 ba 2021 sesigudla sithi impilo iyaqala manje siqala ukungishintshela siqala ukuba ngizona empilweni nami sisaluni yami yabo isidonsa ngalomgilane he-studio nje isiwumina cause eqaleni bikade iwumgilane and vathu iziqala iphuma iphinde sibuya futhi sibuyisa umgilane lo yimina ke manje. Okay sikuyazameka ngiyadodoba ngumfana yabo wathi ngishaya igrip isekade elakho usende usakhona majida kodwa wabethi nje lokho okukhulumayo basazokulanda so mhlawumbe sizwe bona before uqala mhlawumbe ngemsakho okhuluma ukuthi bona bafise ukuthi bafake ngizothi ngingabaleki ngingalahlekelwe so ibalekile i-grapes. So yazi kwenzakalani lapho bhuti wami iyaqala lento iyahlangana manje iyaqoqana nami sengiyakwazi ukuthi isimo sasekhaya ngisisenze sicishe sibe ngcono kunayizolo yabo bekunokhaphela bekunomata phansi sekune-tiles yabo sekune-fridge yabo sekune-screen edongeni sekuyaqana nasekhaya sekune-DSTV yabo zonke lezi zinto it shows. And one thing engayifundisa yona whatever wenzayo ayiphume ku-social media respect i-social media because sometimes kunabantu abasebekhona egcekeni abakhulile mhlawumbe but uNkulunkulu mhlawumbe nezidalwa zakini banikeze wena mhlawumbe amandla ukuthi ushintshe ikhaya. So the more uposta lo ola endlini omdala onganawo amandla yamlimaza ngaphakathi because you exposing ukuthi wena wena provider ayenziwa lonto for ukuvikela isithunzi somndeni ngokwami mfethu amakhaya wafana but mina ngafunda ukuthi vikela isithunzi yabo leyo nto so ngayenza kanjalo mfethu so kwafika webha nasekhaya ngisabonike kahle yabo seqala manje noma ngingenzanga ukuthi mina mfethu ngumuntu wabantu bayangikhonzile abantu so mina bengithi ngigunda abantu but ngithola ukuthi isikhathi sesiqala ukuba irock sekuyile sasebusuku ikamalume akhona ekhaya akhona kwami so umthetho wami kumele ngiwulandele so but as ingane umalume kunezinto ebesezenza ezingenzi ngendlela ekuyikona yabo but mina I prefer ukuthi njoba ngiyingane umuntu omdala uyena omela akhume nengane ayikhume nayo kahle but ukuthi umalume athathe isinqumo sokuthi mhlambe angikhiphe out yabo so into eyenzeka ke
wayengakhiphi mina out Yeah. wayithi isaluni akasayifuni Egcekeni. isaluni le ngiphila ngayo isinkwa lesi and isaluni yona leshintsha ikhaya so if uthi isaluni ayiphume shuthi uxosha mina Phase. yabo Yeah. and before kwenzeke yonke lento kwaqhamuka ukuthi Mr Thwala Yeah. for the first time ezokunyathela egcekeni so there was a broadcasting ayingayenza neGqom link Yeah. osisi sitha amanye ama-sister nje awu-2 nawaphusha le culture yethu Yeah. ye-genre yeGqom Yeah. and ehlezi ethi bhuti wami kwi-culture yeGqom uyasebenza mina lento ukuthi i-culture yeGqom ngayizwa ngabantu abawu-3 ngayizwa ngalama-sister ethi kwi-culture yeGqom bhuti wami umsebenzi wakho omkhulu uyabonakala Yeah. ubhuti ekuthiwa uPerfect Mlu owase uneGqom therapy eGoli Ngiyambona. yes uyena umuntu wangiflyisa if I'm not mistaken was 2021 wangishayisa iflight wathi ufuna ngilapha yabo ngafika ngaya laphana wathi kwi-culture yeGqom mfethu uyasebenza and yabo Yeah. yes into yakho nje mfethu istikhe kakhulu kulento so uculture yeGqom ngikuthole ngayo labo sisi ngase ngayithola the time umalume nginikeza isipho secontainer siyeza lapho okay so the time ke lento yenzeka bhuti wami nakho nami sengiyabona ngathi kuyaqala kuyashizila manje yabo yabo nendlela khona amanye amagama noma ngathiwa umuntu ukonana khona izinto engamelwe ikhulume ukuprotecta leyanto so kwakubhlungu ukuthi mhlambe sometimes kuthi lezi story kanje angazi ngingayibeka kanjani because as ingane ngaphinda futhi after kona umalume sonile kumina angingathi wonile ngumuntu omdala but mhlambe kodwa ngokwami indlela enza ngayo Sekuphatheka kabuhlungu, yeah. yes because wawucaca futhi umjondolo kwaphela ngawo yabo so sengiqala phansi ngimona ke manje sengisuke from la ngihlala khona ngiyoqasha Phase. because ngiphume ekhaya and I have no plan ke manje na ke ngisho ingane la Awukwazi ukukhipha lama-titles ubusuwafakile endlini. Uthi yawoqala balekela lento because even noma ngitshena yazi Ukwazi ukhipha i-fridge so yeah awakha massage so but wakhipha kanjani? kumele ahambe mlandele sengiyasixoxa nje le story because ifethu ezinye izinto mhlawumbe khona umuntu ozomotivate because amakhaya awafani Yes. maybe mina ngathi ku-story sami ngizibe sinzima khona omunye umuntu osiwes but bekubhlungu because bekuthi noma mhlawumbe maye ukuthi mhlawumbe uyinathele umalume yabo ngendlela e-right ezabantu abadala ne but bekubhlungu uthola ukuthi akutshena ukuthi mawukuthi kanjani uthatha kalo ama-tiles akho ukhiphe inqephe yeah so and futhi liyaphuma leli gama lokuthi vele phela ngikucelanga ukuthi Yeah, wazenzela lento ke. and uqinisile akangicelanga vele Nawe uJehova siyabona. besikhuluma ngayo bahle kanjalo lasiphikisa abantu so Uzoyenza kusehlizweni. so yento mayenza kuyena ayinankinga yabo and mind you bese kunalesikhathi uthola ukuthi yabo nje face uthothi ngisegcikeni but ngiyarenta kodwa sakudlala yabo Yeah. yes so ezinye zezinto but the time yenzeka lento lokubuya lamagama ma ukuthi inkosi yami ingabe uba uyongikhulisela wena so lento sekubele image ukuthi oh should nomndeni wayiwazi ukuthi kunja mfethu naye my ekhaya yeah wayibona lezi cause kwakube kufike khona isimo la uthola ukuthi ayikho into engekho endlini angizamile nje ngengane cause ngisho ukudlala ukuthi ngikwazi ukushintsha ikhaya bengidlala uma siholisane nabafowethu emgaqweni yabo hlalisana siholisane mhlawumbe o3K ngenze example mhlawumbe mayiza kumina kuze u30 yabo ngizama yabo Khona nizokwazi ukuphesha ekhaya mfethu yabo la sibolekana imali kodwa nje mfethu inegalelo way yini bathi kuthi ukholisana. ukuholisana mfethu mhlawumbe nje faka u3K niba u12 mfethu u30 loyo Yeah. okay so mfethu yabo but khona ezinye izinto ekumele noma ukhala mfethu ungabuyeli emuva yabo okay fine ngihamba but before sifike lapho kwafika uMr Thwala yabo and ngamkhalela naye uzongincoma ethi ngiyabona umsebenzi uyawenza kuhle ngiyayithanda futhi indlela ocooperate ngayo yabo because ngiyayibona nama comment section akho i-right into indlela owenza ngayo so mase ngiyamkhalela ngithi yazi sheikh la kunesimo esingekho sihle mfethu ngenzeka ngihambe la edlaleni and mama ngihamba ngaze ngizoyapha yabo ngimtshele futhi aveta nahle kancane athi yabo njengoba ukhala kanje khona into ezokwenzeka kuwena yazi ungakhali khulileka uyabona nje mfethu ukuthi nami ngiyaphuthuma kodwa into engizokutshena yona ngathi bengizwa lento oyishoyo khona into ezokwenzeka kuwena enkulu asho kanje kuphela athi yabo nje kusasa mhlawumbe mawukuthi ngikwazile ukubuya ngizobuya sishisele inyama sidle inyama ngikukhiphe lento ekudlayo ngaphansi ngoba ngiyabona Keep stress yeah. Awa so Mr kakhulu. Thwala mfethu hayi awakhulume lamagama akhe ngitshe uyadlala akuphelanga isikhathi
Hey mfethu malume lokhu eqhamuka lokhu eyisho lento yabo and kubuhlungu-ke ukuthi umuntu lokhu ekutshena into lokhu iphinda my brother and the time eyenza lento the time eyenza lento uyazi ukuthi akukho la uzomceba khona and ngeke wenze lutho uyahlonipha and enye into ebuhlungu kunazo zonke alikho icala lakho la but uyabona sathi la ngijezela amacala e-oledi kodwa engingawazi. Okay, sure. My first kwethu nokwenzeka enye into ngilapha vedana lokho engithuke egcine sekungiphoqa mfethu ayi mfethu yazi mfethu angisithathe lesinqumo. Yazi sakudala nje mfethu ngahamba ngaya khona ikhona house uyangena mina mhlambe like for example okay lapha egate amalokishini kukanjalo so saphana indawo nje kushisa i-chicken dust mina ngilapha. Ngahamba ngalapha first ngibona i-grand officer kucela ngicane ngisize ngicane ngiqaqise umjondolo. Mfethu amathi muphi umjondo la esaluni bafethu yabo. And yabo the time ngiyenza lento inyembezi ziyehla but hayi ukuthi ngiphelelwa amandla ukuthi ngiwuqaqa le nyembezi mfethu ziyehla Ezobuhlungu ukuthi yento iyenzeka. ebuhlungu mfethu yabo iyenzeka mfethu yenzeke lento mfethu yaqaqa futhi umjondolo mase uqaqa mfethu ngiwuphoste uqaqiwe nakhona ngizama ukuthi kungabi khona abantu abavuka ekuseni bezogunda. So ukuthi awukaka Mfethu angifonele intombazane yabo nakhona ingifonele mase ngithi mfethu angifonele futhi ngisabhe ngisend i-voice note athi mina ngithi hayi mfethu umalume uyangixosha ekhaya and lento futhi hayi ukuthi ngiyayifihla manje ngiyathi umalume uyang athi uthi uyephi ngithi mfethu nami angazi kodwa ngizobona but into engingayisho ngizoba right la ngiyakhona khululeka. Kuthe kusuka futhi emva kalokho kwebhuti wami ayi mfethu ngayiqaqa and the time ngiyiphosta lento there's a brother ekuthiwa uDez. uDez bayamazi abantu abaningi angifonele ko-1 athi ukephi ngithi ha bhuti wami ngisendlini mfethu athi mfethu ngicela ukuze endlini ngizokuthatha yabo hayi ngize ngivume ukuthi uvukele lapho yabo ayina impela afika uDez ehamba nomunye mfowethu ekuthiwa usini abafowethu nje esiphila nabo lento ukuthi sibambe ini igobongo. Okay so sihambe mfethu Wadezulu wasemlazi. the one and only uyedwa uDez. And uDez mind uyazi athini kumina athi yazi mfethu Mgilane ngizokutshela something uzoyithola isaluni but angazi uzoyithola kanjani kodwa the only person ongakwenzela lento because yabo manje ulingazi ukuthi asasebenzi and ngiyakubona ukuthi awuyizwi indaba ukuthi uzosasemshini osebenzela umuntu but one thing engizokutshela yabo umuntu ongakutshela isaluni uyedwa umalume washo kanje athi umalume uBearings uma kwena ngikuthengela mke and ngiyazi ukuncanyiwe ukuthi awukazi uhlale naye. Mhlelane. Cela siyibambe kancane sofaka manje. Hayi khululeka. Hayi mfethu. Angifuni yazi indaba angifuni sihambe naye kakhulu yabo. Ngoba sizosuke sibuhlehla kanti sekhona into ayikhavile. Hlehla naye ngifuna ukuhlehla kodwa sina No ngicela ukubagaqa mfethu. Okay ngicela ungene ngicela ukunifaka bafethu. Yabo. Oh bro yazi bese sihleli lapha sakulalela lapha isistory sakho yabo. And lento bethu ukukhuluma ngazo into ehlezi sikhuluma ngazo bro about siblings and families yabo. And mfethu ngibuka indlela ukuthi yenzeka yonke lento but still chief usana lento ukukholela mfethu ukuthi kuseng sangayenza lento you know. On top of that you have already elantshela kahle from the get go ukuthi kusewedwa la. Yeah, You know. So my question is to kuyo yonke lento mayenzeka kuwena mfethu what is it that has kept you to keep going? I mean umjondolo mfethu usubhidlela kabili manje. yeah, sibhedlela. Uyacaba? Yes. And njengoba ubhidlela kwesibili manje senginokuthi kuse angazi uzokwenzakani owesithathu mawukuthi ngiyawuthola. Yeah, face. Yabo nje butami to be honest ngizokubeka. Khona ezinye izinto engiyabo that's why ngize ngaveza ukuthi khona enye into edinga ukuthi mina ngibe ngedwa. Comfort zone mina ngathi ayingifuni. Cause isalon iziwe bese kuya kule level ukuthi ngifuna ukuyakha ngesitini egcekeni. Mfethu. Uya understand? Lalela ke ngizokutshela something. Mr Thwala mayizoshiya isibusiso sokungiduduza about ukuthi sengizohamba ngakayiqaqe ne. Yeah. Remember ukuthi Mr Thwala uyena owaphinda wahlala nami ngicela ukuthi usefisa ukuthi uNkulunkulu asasigama lamazi somhlaba mfethu. Yeah, understand? Uthe mayibuya ubuya ngisenginenkinga ngempela and it take goes ngalo Mr Thwala uqhamuka kanye unyakini emva kweminyaka afika shiyo Awengene. ashongalazi ashongalazi mase ayangishiya ngisho inamba ayisebenzisa ibingangeni. Hlobo. Umthola uthi yena wena uthola wena. Okay yazi but my brother ngizokutshela something ukuthi
sonke sinabo ububi. kwathi mase kwenzeke lento I was about ukwenza i-event mina my brother lento okwenza ama-event bengishayile egcekeni ya bengishayile egcekeni ngesaluni isaluni to be honest iyona mfethu kahle kahle into ekwazi ukungithatha ingifake kuleyanto iyo ukuthi ngigcine nginaleyanto ukuthi abantu babe nalanto ukuthi khona umuntu ogunda abantu ebedansa leyanto mfethu to be honest it's a sin mina ngiyahlonipha isibani and inside ukuthi ngikholelwa ukuthi angivali ngesikhathi angivuli ngesikhathi as long mase ngingene ngaphakathi angivali till kuze kuphela abantu bengulowo muntu because isikhathi siyakulimit uzothi ngo7 uyavala ngo8 lovula ngawo ungavula uvula u12 komuntu ofike ngo7 ekseni wazama ukukhava wamgeja but mase fika ngo6 usuthi uyavala ngo7 shuthi ibusiness lami izolimala yeah understand phethe iqaqeke isaluni okay mojo sengihlele into ebirthday ke manje le birthday yami lengavita nengazi mangishaya ipromo yakho ngathi kuzoba khona umdanso ongana direction umdanso oyi-vacation if ufike ngolesihlanu possible ukuthi ufike ubuyele ekhaya ngomsombuluko ikhona kuzobe kudliwa igobongo lomdanso kanje kwasho kwacima ngizocela ukuthi niyike ikhantu amagidangoma uphume ngobuningi bami mawukuthi ungakwazi ukuphatha into ezoshintsha ungayiphatha ngoba lapha sebesiqophelana umdanso ngokukamoya dlozi ekhaya manje nanidansa yashuba evana Yashuba kakhulu. ngezwa khona phakathi uthi uma ufike Friday iphosibili iMonday ukuthi hayibo yeah Ungayiphanda nezinto zokushintsha. so lalela-ke ngizokuxoxela enye into ngathi uma ngishaya okay before ngishaya i-shout out because khona isaluni lapha sekhaya ekuthiwa ise-MM4 ese-K so the time qeda kwenzeka lesimo kwakhona uyabona into ukuthi i-clientele uyazwana nayo uma umchazela isitori athi indaba usuhlezi ulele ngiyamchazela isimo asikho grand manje makasafuni ngisipane kanje and nayo mali uma uyayifaka lento othi kungashoni ilanga lento isalayo yabo fese kunzima kakhulu ngisho ukuvula uma uvula kancane awisiswish okay yeah ku difficult ke manje no choice kwa-fridge lakho libuye licishwe lele thengo wena kwangena yabo nje like for example yabo nje first lanti ibiqeda amandla but mawukuthi ayaphela amandla uzokwenzani bala kumele uyiface lento leni okay kulungile mina ngumuntu othandazayo ke bhuti wami never go wrong ukhuleke mina I don't mind sihlela nje ngiqale ngithandazise zinje manje bhuti wami manje kanje ngithi afuthandazini aza ngikhumbule because lanti kumina mfethu angikwazi ukuyifake ngisho kuthiwa khona amantombazana angakanani namahle angithi cishe red mfethu sithandazini kancane ngisho ibhasi mangidumisa duma xa kuthandaza yabo and futhi imisebenzi emthandazo bayibona endleleni kambe ubone ukuthi hey bo Facebook adlule endaweni enja sure so nayi lento imayenzeka futhi ebhetani iqhume le birthday yazi mina ngishaya ibirthday le birthday was too much isosi yayiningi yiphi le yomhlaba le nje fethu kwayiyona ekwathiwa face because Uchibele yabo birthday. nje mina first time ngiseLondon ngishiyo ngalazi budedengu engalishiya kakhulu awalishiya wazo akhona Ngashiya cause lawo mkhona phezulu kwemoto phezu kwemoto nakhona yazi kwenzakalani njengoba ngima phezu kwemoto futhi kuba khona lento ukuthi kube khona umuntu ohlekisana naye umuntu ohlekisana naye ngazo zonke isikhathi uhleze ezoba nendlela yakhe yokubehave and mase behave ngale ndlela kumele umnike indawo yakhe fethu athi yena sefuna ukuyolala sekuwu5 ekuseni yabo ngiyasho ukuthi hayibo ulesingako le Saturday uSaturday usiya give up wena ushilo ukuthi Monday yosabanga Monday yabona Friday ngane kamane umgqibelo fethu kahle kahle kusamastasa sikakaqhephu beka andingaqhawulana efethu lalela hayi fethu athi ithi okay nangu udadewethu lo ngihlekisana naye shuthi akasahleki ke manje usefuna ukuthi somelo ngenze kanjani manje ukuthi ngenze show ukuthi ngiqikelele ukumhlonipha phambi kwabantu and mind you yabo mina fethu mangithi into ngiyayenzisisa my brother ngiyenzisisa so I have to play I role ukuthi ngingamfaili phambi kwabantu okay nana kulungile asambeni bhuti wami because imoto yakho ingaphandle imoto egcwele London fethu ngicela ungihambise endlini mfethu masifike endlini ngezizotha nangenhlonipho yabo ngithi yabona ngicela ukuthi mfethu ungadinezwa yabo labantu esabalaphaya ngicela mfethu ubahlonipha and abantu bazi lapha ngenxa yami bengicela mfethu ukukushiya nokhiye ngizokushiya no 1 no 2 if there's something you need mfethu ungitshela ungcono uzosuka lapha eLondon ngizela endlini ngikuhambise la ufuna khona noma ngikurequest but angikwazi ukuze endlini mfethu ngesizathu sokuthi ucela ukuthi sibe sendlini ukhathele athi okay yabo nje bethi okay umoya wamathi
yabo mangiphuma ngirequestanga mfethu Drama. yabo awuthami njoba mina nginawo la ngibuya isishonele ngemoto yabo njoba ibuka ngathi khona imoto eyoyilanda emgaqweni angazi baqhama sebeyiconvolete Bezolanda wena. Hayibo. Uyayibona yani and yabona nje basamba endleleni my brother. Ngisho amaphoyisa aqhamukayo ashaya izandla. Wayenza brother. Yabona mase Umgqibelo lapha ekuseni angeke enziwe nje. Mastard. umgqibelo sesonyuwa newasha off ramp. Asikenzi nisi. Kahle kahle yabona manje nami sengizoqala ngizobo lwamgilane ke sekutransforma lesidalwa sami ke bese sasidansa ke manje. Lesashonga la. The part. Uthi wami ngizokutshonta yodwa singabe Romeo ngeke uzungibone ngiphethe into ephuzwayo. Ngeke uzungibone ngisho ngiphethe ugwayi. Uzokuconfuse kakhulu that's why ngithi ungangistadisha uzongifeyila. Strong. Uzongifeyila kakhulu bhuti wami. That's why I always use sunglasses. Yeah. Amehla wazi ukukutshena ukuthi sithini story sendoda. Yeah. Yabo because I don't and abantu ngiyabasaba. Yeah. Yabo mina I don't mind ukuthi ngibheke ngathi ngibuye ngala. Ngendlela engihlezi and angithandi ukuthi kube khona abantu ngiyasindela ngathi bangaba ngala. Yabo? Yes, ngulowo muntu nje sidalwa. Because nginale yankinga nje ukuthi ngiyayisense into engazuthi wrong and angikwazi ukubona into engazuthi ayikho mase uthi wena akuyona asingatshontshani wayi lokhu ngitshontshe there's something wrong so yeah Funani. exactly nakho ke bhuti wami ayiphethi lasho okay iyaqhuma lento oqhephelana qheshelana kahle and manje into eyisicefeke la kunendlela engilongi ihyper ngayo lento kimite ngivele ngithi saze saliphothula kahle igobongo and manje ngishaya ivideo ngishaya ivezi craft ingakanani kuthi ekusani ngathi udweshu la ngaphakathi khona amagama engilongi wasebenzisa Lapho ngcoleni kazi. la manje ngikuphi mina ngihlezi ngizowenza show ukuthi angiphume ekhavini masenza lento egobongo lelo lomdanso ngigqoka uStar Black mhlawumbe itekli bemhlophe and ngibamateka amaleda ke Yeah. jikele excuse me ngijikele emva kweni ngisula amathe Shindwang. ngendlela eyiart moya wegospel Drama. ngilishiyani bdede kumani kwasa ngihlenzela igobongo Efetalen yabona into mangiyenza ngiyenza in a good manner Yeah. yabona njengamanje mfethu okay ngibonge ngishaya shout out to ama brothers onke culture iqomo Yeah. cause khona lento eyispirit eyispirit ibona when it's coming to into enami they always say mklani noma yini for wena Yeah. angifune ngisho right Fit. yeah even today since kwenzeka lapha they always gonna say even ngisho abo God Max abobani bo Boot King Lee bonke baningi face abafethu engabathi mangomention o Danky Boy since day one nqwaba o Black Stone so leyanto ibalekile ukuthi ngiyiveze ngixolisa ukuthi ngimention lamagama ambalwa Yeah, baningi. baningi face that's why I use amagama azokwazi ukuhyper wonke umuntu bengithi umkhandlo so angithi ngicela Bagqokisa ibhantshi yazo la. bonke Ungasali umkhandlo muntu. yes umkhandlo ngicela ukubonga nje wonke mfethu wonke siningizimu Durban nje isupporting ngeculture mina ngiyayazi and mind you the time being supporter and understand ukuthi sifika kanjani sengigcine bathi apha kwiculture yegqomnye that's why I was calling myself ugobela womkhandlo But before uhambe kakhulu because yabo masibala kanje iya expand wena mgilana yabo ngiyathanda indlela oyibeka ngayo ukuthi umkhandlo 2 indlela ababiza ngayo bonke labantu because masubahlukanisa ubabiza amagama khumbula ukuthi nabantu abadansayo uhamba nabo abaningi Kunabantu that's abenza- why nami ngixoxisela but sometimes khona umuntu onga-understand ukuthi yini umkhandlo Yeah. so sengizama ukuveza ukuthi awuchaze unabo ukuthi yini umkhandlo wakho masuphele okay kahle kahle angithi i-content ethiwa i-culture usiko so usiko iswebha yinto esingathathi ihlangothi i-culture yethu so masithi igqomu liyi-culture suke sithi luwusiko so asiyosesincane ukusebenzisa amagama lawa ekuyiwona vele aqinile for izinto ezipersonal eziserious so masithi umkhandlo suke sekuyinto nje fethu esesiyiqembu elingathathi ihlangothi masithi umkhandlo wamagidangoma kuyaziwa sisuke siswenkisa inkulumo so that's why we use lamagama esiyophothula kahle suke kuyodantsha Yeah. but akuzwele ephaketheni ukuthi Kusiyodla. siyodla imali siyophothula siyoshiya singalazi kahle kahle ayiswenke kuthi ngaze ngayitamata kamnandi ngaze ngayinika kahle awe mangaze ngaqhephula amagama lawa lokho ekunikeza le yanto ukuthi noma ngabe imali sidlekile ukhuthalo Ubeke ukuthi ukuthi bengiphephula ngemali yami angibeke yes so you need to understand ukuthi ezinye izinto noma ngabe kuswa first kwenzakalani don't feel sorry for yourself ngiyijabulisa cause if injabulo ayisekho but you are creating it at yourself so excuse me so ezinye izinto bhutami that's why ngenza sure ukuthi lento yokujabula mfethu ngiyayigqugquzela siphuma kumakhaya angafani kunzima mfethu and enye into engingayisho ngiyi-appreciate and about lento yomdanso mfethu ngiyayithanda
and umdanso mfethu usiza into ey'ningi yabo thina sikhula bafu Yeah. bekukuningi obekwenzeka uthola ukuthi uyafunda but use-pregnant uyakhula sebhema iklu kanjalo abantu but ever since sinaleya nto yethu yokuthi siwumkhandlu amagidangoma abashibi ilokhu njani bethibhathiba abashabe kwasapota abashabe emaro zonke leza zinto zifike zathatha ngisho umkhandlu lomncane yabo baqala bayithatha serious lento yebhenki Yeah. siyaswenka yes siyaswenka lana sigqoka kahle amantombazana siwabiza ngama-Kardashians Yeah, Ya understand? sinkesa nawo. yonke into mfethu ayibe yinhle mfethu nawo ama-Kardashian ethu ayakhuthala mfethu ukuthi afront tale kahle kube mnandi because umdanso singawubhenga umbhengo but akubhengeke ngekho ama-Kardashian ungafa yonke indawo futhi noma ngithi yabo nje to be honest ama-Kardashian kubalulekile ukuthi abe khona so that uma lisala even ngisho uya ekhukhwini akuzweli because khona ini kanana abantu abathambile but noma kuthiwa ngekwenziwe lutho but ababe khona bakhanyisa indlu siyingane zandoni umkhandlu awubachazela amagama akho futhi because emaningi kakhulu and into ebengifisa uyi-understand is yabo i-terminology yakho yonke for someone oyelalela ekhaya izothi mhlawumbe une-background yomuntu yobungoma you understand spiritually mhlawumbe u-connected kangakanani nezinto zasekhaya noma ukhona umuntu wasekhaya wayena because yabo indlela ebiza ngayo usebenzisa siyaphothula zozikhali Yes, nazo omunye umuntu mhlawumbe ethu Ubalani lo. ya so noma yazi enye into engingayisho bafu indlela engiphile ngayo I think sengikuchazelile ukuthi umndeni angikwazi kahle yeah so whatever engiyenzayo noma ngathiwa kukhona isidalwa esikumina ngeke ngikuphikise lokho because hlale lokho esiyiqhamukele Yeah. silokho esiveza because nezinto engidlula kuzona bake bathi ke umuntu onento efumbetha kakhulu kahle yeah mabesho kuthiwa akekho umuntu ofumbathiswe something okhule egrand uhlezi ezoba ney'ngqinamba abhekana nazo but always make sure ukuthi yabo because even ukuthi amagalelo aqoqoshene zonke lezi kuba ama-once off yinto nani ikhuluma namajida nafile noma yinto ey'sukela kwena devil isuke nje phimi bhuti wami njengobani Oh, yeah. ngiyagqoka ibhuluku elentwathi kodwa bhuti wami amagalelo akho kwaba yi-once off ngalibamba nami sengibizwa kwi-voice note amagalelo akho and the time bekhomment bathi amagalelo akho kanjalo ya understand so ezinye izinto khona like for example abantu engihamba nabo they know ukuthi nginokukhuluma yabo like for example uthi ngihleli kodwa manje ngazi ukuthi angikho nani ya nginayo leyo nkinga ke leyo ngihlezi singihleli sometimes ngize ngiyicofisa ifoni but thothi angicofi lutho khona leyo thothi angisekho nani kodwa ngikhona yabo ngokumzimba Yeah. but kufana noma into before ngiyenze kube ngathi ngiyayicabanga yeah uyabo kanjani awusibesithombe yabo nje like for example let's say khona i-prom emele ngiyenze ngizosebenzisa mhlambe igama leli lithi mhlambe ngiwa eWaterloo yabo ngenze example ngeWaterloo shothi ngizoyishaya kanjani lento okay angenze example ngento ekhona like for example kunomama umile oyisangoma elokhunjaneni eLondon yeah so le yanto eyayenzeka ngize ngishaya voice note ilo ithongo lidela ubuthongo lizoma kushuthi umuntu ongaphakathi ukuvume ilona ithongo dlozikhala so le yanto before ngiyenze ngiqale ngiyicabange ngihleli kanje mase ngishaya ivideo le video ngishaya ngithule but isuke isikhona into engizoyenza ngayo yeah uya izinto understand ozoyisebenzisa ngayo but mangiyifaka futhi le voice over izofika ingene ithi shik mafethu ozani Le mpahla le yamavidiyo amagalelo yabo. Uma uyiqala ngathi iyona yakubeka ezingeni isito sakho ngiyasiza sonke but ngathi iyona yakubeka emehlweni that's abantu why abaningi. ubhuti wami ngangithi ku-Q my brother ngihlezi ngim-appreciate because le nto ngangiyitshela apho uzongiphoxa kasho ukuthi utsotsi uhlakaniphile usmart cause naye he's a street smarter njengami wa-understand so this is a happy thing wayisebenzisa because mina before ngiyiyuze uyena wayiprosta kuqala so mina the time lo ngiyithatha abantu babamba ukuthi wonke la ma-voice over aqhamuke esebhala umgane o-31 athi aqhamuka ngo-Instagram yeah awuzanaka Le mpahla uyena umuntu kahle kahle ongipublic ngendlela yeah sengibuza ukuthi wayihlalela phansi njengalama video na uqala uyivisualize bese uyashaya. you-once off bhuti wami ile nto kufika uyibuke into usakudlala fana noma bhuti wami uthi asi-acte manje ngeke uze ungibhalele i-script ya ithalente engicabanga ukuthi angithi yabo mase mhlawumbe siyadansa kanje Yeah. kodwa bhuti wami kaze ngasemnambithi yeah leyo nambitha nje ngiyadlala ukuthi umnambitha kahle umdanso mfethu mbethu kuyoshiyana ukwenza exactly my point because yeah
izinto lezi futhi bhuti wami othola ukuthi izinto nje futhi eziqondene nokuthi mhlampe phethu kuba umdlalo thola ukuthi futhi umuntu mase uyishiye into echazeke ukuthi Yeah. uyicala kanjani le nto even ngisho ama-promo when it's come to lento ama-event wala kusewena Gobela umkhandlu Mr Versot one during the weekend uDecember so umkhandlu kaGobela ngicela siphume ngobuningi bethu kuyobe kuyoqhushelana umdanso kuyoshiwo ngalazi uma ukuthi uphathe imopho ngicela uphathe imopho sizokorobha umdanso so zonke lezo zinto angithi yabo ukuthi uhype umdanso but ifike kanjani imopho kule nto Ayihlangani. but kodwa mase ucabanga ukuthi hayi mfethu ayiyo mfethu leyo mopho umdanso phithi uzobona futhi ode seyibambile imopho ethi abafethu uthi oGobela siphathe amamopho siyosula umdanso Kuphathe enkulu sigcine kumgqibelo kodwa Yeah, ubungekasiqini. besezanayo. Obusezanayo kakhulu. kanjani nami Busabuya nge-convoy. Kuphathe enkulu. angibuya-ke lapho angithi phela bele lisale budedengu Sure. hayi bhuti wami mfethu ungithi ilokhu njani iMamaland ngilishiyile Yeah. show. Sekumele manje ushowcase wami ukuthi why ngibiza ngoGobela awuthi ngibanikeze kahle Yeah. ngoba ngathi siyodefenda iy'dalwa zomdanso so angikwazi ukuthi mina ngithi siyodefenda iy'dalwa zomdanso mina futhi sengiyolala ngenxa yeMamaland why mfethu Kanjani? maze ngayikhuluma into engekho wena usuyalala futhi so nayo-ke la isiqala khona uma ngibuya mfethu ukuthi abantu bebibona ukuthi ngathi usenyamalele lo muntu ezizengayo uma ngibuya ngivele ngemoto ukuthi hayi ngisakhona Uqhamuke phezu kwayo. hayi ngiqhamuke phezulu la bebe ngilishiye ebunenethi hayi ngibanikeze kahle ngibanike yabona njengoba ngichephula bhuti wangu ngesikhathi sokunyuka kwenhlanzi yelanga not man masithi la kwey'khathi zabo no ngabo past 3 sami siya ku-4 Oh, ekseni. ebusuku ntambama Yeah. ngigqibela ngendlini yabo manje endlini kungene inginamba yayithi 27 khumbula kahle lo muntu mayikhuluma nami athi sawubona bhuti wami unjani sikhuluma nomgqilani ngithi yebo mama ngicela uphuthume ukhuluma noGobela lo umkhali ngamanje ngizogeza kanje sidla amagobongo laphana abantwana bami base yabo ngizolanda amandla if ngizophuza i-future life neswash sure kanti ngikhuluma nosisi wesolezo angazi yonke lento mina ngoMonday naye phephethe yabo Monday mina after kwenza yonke leyanto nisaphothula kuthiwa senza bagged and asikakazi uqeda manje phansi kanti sekuyona interview yephepha le angisabuye phela singamagawuza setheliwe lawo yabona kami ngiyenza yabo athi nisaphothula banjani kunjani bama kuthiwa nje kwawena nje ulesi bekumele ngabe ulala sikhulume sibonana empela kanti yonke lento le uzoyishaya ibe front page kwisolezo mina the day sengizama ukuzokhava istory phela ngithi umuntu akayilawuli kuba khona umuntu ohlekisana naye and manje hlekisana kumele ubuye uyokhava istory mina mangibuya ngizenza umuntu ongathi u-right nana kunjani okay wena ungishiya ngedwa wara sibhizi laphana kudliwa konke ibhasi kunempahla eshawa kuthiwa ushawa ithe fafu ungihlephelela omunye umntu omncane unayo ungiselela nge-email hayibo kuhanjwa ngenye indlela isho ukuthi hayibo bese ndisala kakhulu budedengu bhuti wami yabo omunye ngala kuthiwa bamba lapho namna sesitobhana ukugila igoda phezu kwephembe yabo kuyadlalwa lapha athi dlala amagama amnandi awazi wangipha kahle kodwa bhuti wami ngathi usukathi ungishaya ifedi kaqheshulwa ibhadi la amasibuya engiyamzama ushaya ngisikele nomuntu akafuni ngithi ngicasa ngizothenga noma yini ukudla siye Midway ngihamba ngisamba ne-outtime two DJ Banana nomo samba isasegazini leyo banana pumfa lasekhaya savana yabo nje masithenga la ngivele kufika umoya ukuthi kwenziwe igross lo phela kumele ngenze leya part yokuba iMamaland Yeah. senze igross akhe imali yabo nje la nje lithilini uBanana vele avuke nephepha lesoleza uMonday Liphethe wena. hayibo ngifront bambe kanje angithi vele la khona ngikhipha khona le video ethe yabo ukuthi angangekho emotional dance but I can dance buka kodwa sengivelile ephepheni yashinda kazi yabo ngiyayidlalela nami ngangekho emotional dance but I can dance angithi angikwazanga ukuthi ngiqede because of ama situations e-background so manje wonke umuntu unayo lento siyamlandela ngangekho emotional dance but I can dance Waphuma ephepheni. ngivelile ephepheni but sengivele nesithombe ishidakazi siyayidlalela kusamnandi amagemi Yeah. hayi yaqhuma kuthe kusanjalo ngishawa nge-interview ngifonelwa igagasi Yeah. ngisaqhephula and nakhona ngiyazi nabo yabona usekhakani ngithi ngisacela ukuthi bandla ngibuye ningifonele kwamanje sisaphothula la kudliwa amagobongo iyasho leyo nto ngiyaqhazela hayi bhuti wami izinto zithi emva kwalokho from that day and the day kwenzeka yonke lento le mase ngiqala ukuthi ngaze sengibuyela kuma-sober senses sengiqala ukuba right ufone uMr Twala athi hayi well done boy nayi Abulancona mfethu. Akalathi bangitha Akithi lento ayisho laphayana uyololilo. Kathi uyolola amazinyo. abazingi nangale nkathi ebuya ekhaya ethi ngiyakubona konke kuphezi ngizoginqiwa Mfethu. what well done boy Wathi ufisa
lo ngaphezulu enze njani Okay, leyo party le party yango 2024 yes but sekuyiyona le yenzayo la ithi ushayile weekend Okay, akuyona leyo epredictor ilwe salon ilese ngimtshela sengizohamba la ekhaya. yeah Kanje athi hayi ngiyakubona konke engekho right but konke ezokwenzeka kuwena khululeka. Ayi, Shona kulaphi le mfowethu. and bakufonela after. Wathi well done boy. Well done boy. Nayi inkinga ngithi salon angisenayo. Angigika but imali yesalon okay but imali entertainment ayifuni ukwenza into ezesalon. Yeah. China enye into ke manje. Imali ama booking ayifuni ukwenza into ezesalon. Uthi vele ivuthu kuphela esandleni. Hayi mfethu ngiyazama mfethu yabo. Because yona into eyigugula mina ukuthi ngithole le salon but mangithi ngithi ngiyaqokolela ngine management mina mhlawumbe sibo 4 bengilekelele ukuthi okay mkhaya simbekisa imali but makukhonto kumele hayi fana kwenzeka. ufile kanjani at the time ngoba phela ngiyakhumbula abantu abaningi bebethi ayi lo mjito usekhohliwe ukuthi wenzani yabo Yeah. mjito useyikhohliwe seyitshela ukuthi usewukuthi usekhohliwe ukuthi yena wegunda abantu Yeah. ugunda kanjani Yeah, alithi yabo sometimes into engiyifundile about abantu. Mina akekho umuntu othukwe njengami kwimida. Faith. Abangithukile nje futhi baningi. Hey leyo tawa yini yabo ngicela ukubiza izinto engekho right online. Hey this one yabo nje futhi angisho umuntu obonathi abanye they were creating ama fake account. Yeah, futhi bangithukile but kube khona ama-chair angenayo. Kahle wena nolove kahle wena yabo gcina bexabana bodwa abantu because of but mina wethu lena vala umlomo. Because sometimes ungabathembi nabantu uzothi uyaphinda ubajikele wena. Vala la. Bangithuke lona wara. Injalo ke abantu they can give you support and abantu bazokuthi all the best. But the same people if sekwenze ko best abathandi. Ish. Yabo so leyo nto ke mfethu ngifuna uyi-understand ukuthi kunento ekuthiwa vula ihlo ngeke ngize ngikuxhophe. Ngizofaka umuntu. Yabo? yeah Vula ihlo ngizofaka umuntu ngeke ngize ngikuxhophe. So mina I believe ukuthi umuntu oyisitha sakho umuntu ofana nomhlani wakho umuntu ohlezi uhamba naye but ongeke uzumbone. Yeah. Udayiswa abafeni kodwa hayi umuntu osenayo ekusuka umuntu enandi. ezo Hayi la. yeah Yeah, understand. So the time abantu bekwenza lokho mfethu nami mfethu nginale yakhe but khona lento ukuthi awupanic. So uNkulunkulu kunezindlela zakhe asebenza ngazo. Yabona i-movement yami izifike whereby umalume angithengele isalon sifika nakhona ulokho asiyilande mgilane ukuthi i-bearings ingena kanjani ekuqaleni exactly. singamlethi because I believe une role ayidlale before kwisalon Okay. yabo Yabona ke into eyenzakalayo ufona uAugust. Second lento oqhubelana umdanso kamnandi kanjani. yeah As my phone. Okay, umalume sise London wafona eseLondon na yangempela. yeah Wafona ke video call thank you for. I'm telling you. Sisela dangelo And ufona kwi video call ufona ku thank you boy. yeah My phone u thank you boy uthi Mgilani uyakubiza ubaba wakho. Thank you boy always ubaba wakho Mgilani uyakubiza. Boy umenze hayi yabo angisalute yabo athi asho. Mase akusasayafona athe wenzani ngomhla lo. Ngathi malume hayi bese noma yini for wena. Yeah. Yazi ukuthi noma ngithiwa konke engenza but ngeke ngihlule ukuthi ngenze lokho ukucela ukuthi ngikwenzise kona ama konke emele siyenze. Athi okay kune Amstel ngifuna samsongena kuyo. Ngisashisa be ngi-album e-unreleased wonke umuntu usangibabaza left and right. Wonke umuntu uthi yila khona phela mangiqhamuka ngiqhamuka nomalume siya kwi-Amstel udladla bethi uphi uMgilani. Hey yabizi na the time ngena la vedana idalo zomdanso nedimoni lami la vela ayisanyuka hayi anyuka idathi nalishiya budidingo. Yabona ke la ngiyakhona yabona nje istory sampethu siphethe ngisikhumbula sonke. Angithi yabo nje balokhu hamba unyaka Yeah. umalume makhona and to be honest on you my brother people yabo nje abantu fethu angifuni uqamba amanga umele ube careful yabo ube careful sebenza ngokuthi wazi ukuthi istory sakho uyasazi abantu they can make like they protect you kanti bayagaxelisa. Suka wena eduze kwatira suka sorry kumbiza kanjalo but ngiyangithanda ubiza ngoParis noma umalume suka eduze kwalo uzodla imali yakho yiphi imali yami mfethu. Mfethu uzodla imali yami hey ungadlani ngengane hawu mfethu leyo zoyithatha kuyena wena imali Beside lokho mfethu akenzanga lutho and mina to be honest on you my brother
ever since mina ngaqala ukudansa mfethu I respect umalume kwi-movement since from Durban Finest kusakhona ama-sisters Jason Do, DJ Bonks, Mr Kwara uHurman ama-Brazos Socks abozithi baningi nje mfethu abantu bengibukela so I understand i-movement ngale ndlela engiyi-understanda mina ukuthi i-game ye-music mfethu ngiyayithanda mina bengiwumsawawa ngingakaziwa ngiphuma esikhwameni kuma-show ngigqoka i-All-Star yodwa ngibizwa ngomsawawa ngiyingane Mfethu. yeah understand but today I even church ngizomsawawa ngisamhlonipha even today Yeah. yabo so umalume uzodla imali yakho yiphi imali yami mfethu kudlalwa ngumalume mfethu yiphi Yeah. yabo but ezinye izinto you don't need to talk just shut up your mouth Yeah. okay mfethu alright mfethu kusanjalo mfethu okay umalume la eceleni behind the scene busy mfethu yabo ungifisela into ezinhle Yeah. angithatha ngibize la and yazi even enginika mhlambe leyo mali emela nginike yona ngiba nale yanto ukuthi eyazi mfethu yabo but khona believe ngayo ungathi uya understand ukuthi we work for money Yeah. even noma kusamgana akwenzelani ungayisebenzisi leyo nto ukuthi ngakuthengela mhlambe igift no imali mfethu uyayidinga nawe let me tell you something ngike the time siloko sishaya lama vacation lokhu dance because umalume uyakholelwa kumina yabo even noma on stage mhlawumbe uthola ukuthi uyaperform mase ngena ngicela ukuthi manje ngicela uyibambe kancane iredo ayicishe umalume Estage ni perform. hayi ngiyamcela Charlie mfethu, Bearings yeah. lokho. Umgilani ufuna ukukhuluma. Khuluma nabantu bakhe ngisho bathi ayicishe bathi umalume yabo konkonko and futhi useyithatha le nto as into ekumele nje vele angenzele without yabo wathi ngayibamba uqala vu useyazi ngibingelela umkhali ngishiyo ngala msisafter maziphuma kanje so nako-ke yabo lento nje ubukhala kanje ukuthi hey umalume acishe iredo mngani umuntu anginathisali and khona into okuyenza ngoba you wena ngoba mhlawumbe disrespect or something you wena nje awusabi futhi ukuyicela because ufile ngathi ngenza kanje ukuze ube lwamoya walesa spirit Yeah. so athi sikwi all white Max lifestyle ka Khurman ubaba umqadi lapha yabo okay sure so uthi masilapha kwi all white isho liyanto yomdanso mase ngithi malume ngisacela ungibambela ayibamba ube malume wami yabo isho lanto amaqhephula isho lanto amaqhephula ngikhulume nabo sithi mase siya la kwi live yakithi isigodlo sakithi esi-relevant eyathi usizwe Mgilani into oyenze lapha kodwa sengikunakile mfethu sizobhuda emdlalweni hey mfethu akuve uyenza lento and unayo lento kuphephethe umkhalo wakho kusukela sisemarisburg ekingizolithini kanje wayindawo ukuthi we friends of Amstead yabona ke lento oyenze ka Max ukuthi ucela umalume acishe iredo ungivele wanginikeza esinye isithombe umalume umcishisa iredo and momcishisa ka Max phela Mgilani akuzi ingane abamiliyoni abantu abanemizi labo kade ubaculisa Yeah. yabo so mfethu yabo nje manje you need to know yourself ukuthi ubani and mfethu be careful labantu abathi mfethu usuke eduze kwamalume ubagade nginomuzi mina nginemoto through malume so mfethu ngiyakucela lwamuntu lwana baningi abamfisayo Mfethu ngingafisa uku-add la I think lento sayibuza usayekuqaleni yabo. Kakhulu. Vele usafile nto isihlahla. Yabo lento yokuthi kube khona abantu abazothi bebe Mgilani nathi. nani phela manje kakhuluma nje. Awukadla sisandla Ngayiphinda chambe Mgilani umntwana omumusha. Oze ngikhohle. Kadelsheni nami. Sengivume ekadelsheni. Usayex impezwa usayex Khona umuze sawubuza uSayex la yabo. Because kunama artists amaningi that asebe khona isikhathi eside we-industry. There's so many people babelieve ekuthenini if wasondele eduze wasibanibani uzothatha into zakho. Yabo? Ngambuza uSayex sambuza kunjani ukusebenza noSibanibani. I think we mentioned uPori, we mentioned oGabs, we mentioned o Kelvin Momo yabo. Awusichazele ngayo ibalance because kunale misconception ngayo ukuthi yeah umuntu but ododana. ngitshene something ngebrazil Yeah. ebrazil angazi yazi i-universe Yeah. Brazo, okay, let me just angazi ukuchazanya but ngifuna ukuyenza ukuthi ngisho umuntu ongayi-understand sikhuluma ngayi-understand. Yeah. Khona into ekuthiwa i-third eye. Yeah. I-third eye iswebhayo ukwazi ukubona umuntu spiritual Yeah. ukuthi ugood kwini. But ekubeni good ngeke uzumtshela ukuthi ugood kani but uzobuka yena. Yeah. Do you know ukuthi mina if umalume manje ngingenzi kahle ngeke aze angitshela ukuthi zama ukwenza kancane. Uzethuleni. Because I'm the one wasuka la ngikhona ngaya lapha Yeah. kwakhe. Umalume
uwomunye umuntu ofisela wonke umuntu ola, and even nathi siyingane ngaphakathi siwumkhandlu sinale nto masisebenza sisebenzela ubaba noma sisebenzela umalume kubona egcikeni ukuthi ngiyazi ukuthi umuntu mayinokusisa ukuthi mina ngenza ukuthi sisodwa sinale nto ukuthi engathi ngabona mina because sonke we know ukuthi uyena ubaba wekhaya as umalume wekhaya. So sisodwa siyabanga but yena uyas understand ukuthi lo ukuthi kanje yabo nina thina singabanga sisodwa but uyazena ukuthi ama-strengths wena-ke. exactly so ngeke uzumfake Yeah. understand ulo muntu lo wona my brother okholelwa kulento ukuthi ukuphusha kwethu ikona okuzosisa phambili but khona ezinye izinto angeke azayitolerate ekuzona because yena uyibrand enkulu Yeah. engadingi omunye umuntu uzidinga yena thina sidinga yena so ukusebenza kwethu ngokwe-focus nokubambisana iyona into ayifunayo nokuthi siye phambili. Yeah, understand. Yeah. So enye inkinga-ke ibuye mhlampe ibe khona but ngeke ngize ngiqamba amanga angeke ngize ngikhulumele wonke umuntu ngizokhulumela mina even naye umalume always make sure ukuthi manizoqala kube khona umsebenzi eniwenzayo uyayibuza leyo nto kumina ukuthi ithini booking fee yakho Yeah. because nami kune management eseceleni ngami. So mina ever since ngaba nendlela ukuthi masiba nomsebenzi sisebenzisana ngayo ustikhe kuleyo nto akukho la khona mhlawumbe ngize ngicone sengimlandela. Yeah, understand. And another thing enye into engayisho if kwenziwe mhlawumbe leyo nto sort of like a song kuyingoma eningi mina sengangena ngingena ngenhlanhla izwake lenhlahla kanjani mhlawumbe lesi e-studio kukhona uBua kukhona uStingray ngenza isibonelo bhuti wami yazi kukhona mhlawumbe uCaptain kanjalo so la kuzokwenza la mhlawumbe ngizothi mina like for example thank you malume sifuna ukuchazela something abantu babona iTaxi Manu babenze ngingoma eseceleni but mina ngangena ngilongikipha phela bona ukuqinela ngikuthi umuntu ngithi bafisa sicela ukufaka i-intro mangifaka i-intro ngimention ngale ndlela emention bearings thank you malume siyonke nanto ngimemeza rock yabo Captain Stingray with them boys so yonke le nto leyana kwakuyingoma ekwakumele kwenziwe kwangayona ingoma ya eqondene nami but the time sekuhleli phansi umalume wabuza umbuzo othi ekabale ingoma yabo ngathi mina I know ingoma malume ka Rock Boy wathi okay zamani ucommunicate ake ninot nibone sinika baba but ingoma mina ngiyakholelwa kuyona we understand leyo nto so the time thina sizama ukwenza wonke amaminzi ukuthi ingoma igcine kube yilento umalume afuna wayisupport ingoma so I think ukuze uthole isupport udinga uzisupporta wena kuyena Qala. exactly zisupport wena so that nayazi because naye I think as umuntu osuke ehola ilo kunjani umkhandlu egcine nawe usuke investor as wonke umuntu my brother exactly so into kanjalo bhuti wami enye into ke engifisa ukuthi uyi-understand siyabantu asifani yabona if ngithi siyabantu asifani there's ama-mistake azokwenzeka khona ama-mistake ongathi mayenzakalile mhlawumbe eceleni angadingi ukuthi uwakhiphe ngaphandle into yomndeni iphelele emndenini leyo nto it shows ukuthi yabo cause khona izinto engezikulekelela ukuthi ulwe if wena uhlula ukuthi uma unenkinga uzinuka amakhwapha uyohlezi uhamba wenza izinto ezirong the more ite ulungise wena wenza njani uyangcolisa kuzoba njani Bekuzalunga. exactly awukho alikho ikhaya enganazo ingcinamba zakhona long even nama ngicela sekhaya yabo so like for example ngizokwenzela isibonelo mina umalume ungenzela into enkulu nawo wonke umuntu engangambona mhlawumbe ekwenza wangithengela isalon wangathengela mhlawumbe ingane yakhe mhlawumbe iGTI ngaleya salon Beba okay sebeba ngaka abantu abakhuluma ke mhlawumbe umalume uzothatha ukhona kwavela wathi ufuna ukwenzela lento ayenza. okay ngizokutshena ukuthi iqhamukaphi sase-azaphi blam kwi-morning bank le enamagalela aqoqoshe Aningimeme impela mthini. Awusenayo leyo ke yazi lo bank yase-azali inokwenziwa i-Grootman Brazil Dr FM sure lisuke lisala mnuku-ke lapho kusuke yazi kusuke kade kuqheshulelwana yonke indawo kuyaqheshulelwana yabo kuqheshulelwana mase kuthiwa zonke-ke ezaseningizimu Durban azihambe zohlangana kulesa sigodlo and masihlangana lapho sisuke kumhla ka-1 kuwudweshu lesingeniso somdanso January Kungena unyaka. ungena unyaka and mawuqhephula akekho uvukayo ngomhla ka-2 nangomhla ka-3 lisala budedengu idliwa kuze kuthiwa baqhumisile ke no cricket uthi hayi bengikhona yini yabo ngekho bengeke ka mase kuthiwa yebo usisilo kunjani uvetani wafika novuthi sibanibani ebuvu lokuchitha amabhodi beseda I understand njani ayilasala
Mfethu liyasala mfethu. Mfethu liyasala program. And athi sala-ke mfethu sike silishiye ngale ndlela yokuthi-ke silishiya budedengu. Silishiya bunuku shishiwo ngalazi.com. And yabona nje basiyenza lento shuthi ilokhunjana ibrazo ihamba nelokhunjana ihamba nomalumekazi. Yeah, uhamba nomalumekazi. And umalumekazi ke Mrs K. And athi sekusimi ngiyabingelele umalume ke khona indlela asebenza ngayo mfethu kulama big events usuke ehamba nefro. Yeah. Hamba nefro mhlawumbe kwesikhathi kuba khona nomndeni wakhe umalume unenhlanhla mfethu usanomama nobaba mfethu. Yeah. So mfethu ikanje lento bhutize yabo athi ulokhunjana umalumekazi usho siselokhunjaneni ayaza ngaphandle athi mayixoxa nami athi right ngithi hayi kuyaphila angisazi inkulumo yayikanjani but ngathi uthi mina ngangibonga nje yabo ithuba nani nanzo. So athi yazi mina yini engiyifunayo engifisa ukuthi ungenzele yona ngifisa ukuthi ingaphumi le nto ukuthi unebaba yabo ushawa yini abuze lo mbuzo ubuza ifro. Ngithi mina ngisashawa amasente kanje kodwa bengifisa ukuthi mhlawumbe kulokho ehlanisa ngihlanisa icontainer bese athi kulungile Ifro lesho njalo. ushifro mesibiza umalume athi malume angifuni ukuthi alahlekelwe isaluni njobe esechazile ukuthi kanjani wase wathi kulungile kwasho wathi umalume ke into enginakisiseke uyifroni ihlonipha kakhulu my bro. Yes. So kanti kuzoba khona i-lifestyle laphayana eMlazi after le yankulu i-conversation. After i-conversation yethu yaza mase laphayana ka Max lifestyle sesikhona kwi All White sesibuya endleleni ye leave. Athi umalume yazi kunento engifisa ukuthi sikhulume ngayo. Uyakhumbula ukuthi yathini ifro sise azange athi mina malume yathini ngathi ayifuni kulahleke lento ukuthi ngiyibhapha. Wathi ya uyakhumbula ukuthi abuza ukuthini yathi ushawa yini bathi hayi malume ngishawa nje amasenti kahlahle ngifisa ukuthola noma icontainer sengayiqhubekela. Athi mina umalume yomalini mase ngithi mina malume ama-seconds uyawathola ngo-20,025. But asilisebenzisele lathira ngoba lento amalume abantu bazoyi-misunderstand bawo lo. Igama lakhe. Yeah, semesile. Okay, DJ Tero. Okay, so bearings. Sangalo malume wade xoxa. Bearings, okay. Shuthi, okay. Shuthi koze kuphambana omalume. Okay, yabo. Kuyena lo. Shuthi, okay, ukoniwe umalume kwalungiswa umunye umalume. Kanti lume. Thank you malume. So into eyenzakalayo ke la ukushini. Athi bearings ushawa yini but mina ngimchazele malume ngishawa 1 2 no 3. Mesathi okay mfethu. Mawuthi 20 kanje ngingaba nawo 50. Bela sibheke. Same time ngingene mina bothi ku marketplace. Yeah. Contain. Konke ngibheke. Efes ngibheke mfethu. Athi malume ngicela sithenge yona le. Athi lo muntu engimbuza athi afesi icontent uyithenga nje mfethu igobhozi uzenzele mina ama styling to. Yeah. Mind you umalume ayithathe personal ngale ndlela ukuthi azenzile yena i-research yendawo ama content wayithola eGoli. Yeah. Yasuke eGoli la lokhu njani Yes. iland ithi ibhala umgilani uthi kumina okay lalela mfethu ngokutshena ukuthi lento idlozikhali kanjani shuthi le time umalume engenzele uyangichazela ukuthi okay ngitholile indawo esingazi ku-container but iseGoli ubufisa ukuthi ibe kanjani yabo onginikeza leli logo yakho because ngifuna ukuthi ibe nombhalo kanjalo yabo the time yayifika ngayo ngangazi izofika nini yabo cause umalume wathi unayo indawo yokuyibeka ngathi malume anginayo yazi inkinga yami sengaba ileyo but kodwa ngizobe ngizama athi umalume okay ku right nala iAfro ngoba again is safe kakhulu. And umalume ngizokutshela ukuthi icontainer yami ngendlela umuntu akwazi ngayo ukcomforta inhliziyo yomuntu akaze angibuze ukuthi isaluni ihlaleni for 12 months yahlala 12 months lapha Nyaka wonke phela. lalela ngizokutshela isitori ongakazi usibona umalume ngimtshene mina ngoNovember ukuthi yazi malume lesaluni ngazi ukuthi ifuna ukuhamba ngosuku eyafika ngalo ngiyangishayele nami yabo nginasethi hey malume lesaluni ngendlela cause yazi ngiyindaba edala kusho leyo nto bafu kwamasha ikho indaba engayicelanga mfethu evulekile ngiyadelaya
kwangena ama-TLB kwezinye iy'ndawo ngakhokha iy'mali ey'shisiwe ngibalwa ngama-hour ngivula amasizi kuqhamuka iy'tori ukuthi yabo la sengizikhona hayi mfethu ngiyakuyeka le nto mfethu hayi shiya kanje mfethu ngizobona sengibona hlampe sengimuvile hlampe noma ikamashu because ngathi ayifuneki kamashu Yeah. ngenza isibonelo Sure. because nami sengicasukile because umuntu we-TLB okwazi ukufuna imali yakho ukuthi isiza mfethu sifeyilile. Because usishayile nesizwe. Malume akaze angibuze lutho athe usho kanje grandfriend but into eyinkinga umalume uyangi-understand ukuthi mfethu ngiyipheni engakanani ngokuthi isalini ihleli la yabo and akayihluphi ngokungibuza ukuthi hey what and futhi le nto ayizongilimaza ngaphakathi ukuthi awusho malume yonke malume futhi le nto ayingayenzi ngokuthi ayenzela abantu akaze angibuze my brother waye mfethu uyithulela moja ngisho malume ngiyazi la yabo nje nginokuthi mangikade yabo malume awunayo imali lapha ehlalele ebudedeni ke ngaze ngashoda la and bengisathanda ukuqhuphula kahle umdansi angiphe yabo ngiyayizalela sekumnandi yeah so the time ngimtshela malume ngathi ifuna ukuhamba ngebirthday yayo yazi ukuthi yabo mangithi imali bengiyithola ngobusuku mhlawumbe le mali engiyisebenzayo bengithi mangifuna ukuthi ngiyenze lento hayi bengenzeki ngane yami hayi bengenzeki mfethu kungenzeki ivele iphelele emoyeni imali yabo kunalokho ivele nenza izinto nje yabo Ungayiboni. ngize ngisho it's konke off mfethu yabo akazi yini and there was a time ngihlalela mnandi unobhuwaji bhuti wami mfethu ayikho indawo mfethu lapho ungiyaziyo yabo mfethu nami angisathandi but kuyona yonke lento bengilonga ngithi mangifuna ngilonga ngithi ngathi athola ispace esivulekile kanje yabo ngikhona ngizokwazi ukufaka amatafula ngifake i1 or 2 ngifaka ama-hub lami yabo ngenze kanje kube nekitchen encane and athi okay there was okay kuyona leyo process ngivetane ngiyekhanselini nakhona ekhatheleni ngiswa ukuthi khona umama othi khona indawo ekhona but ine danger box eceleni but ungayibeka angisale ndaba nespace somgwaqo mase ngifuna nje ukuthi mayisukile ekhaya ngihambe ngiphushe futhi nami and athi cancel mgilana yabo njengoba uchaza futhi ukuthi kune danger box already le nto isi out because manje makuqhuma i danger box ngeke ukhokheleke baba yeah futhi yazini futhi nginayo inamba yakhe angazi ikhathane inamba yami ngathi yeah La kuphi khathela amasho. yeah Kodwa phela nawe kamasho suthe ukuba neka. shuthi mina yazi neyenzeka baba there was a time yangibiza ilokhunjana iward 40 yawo kukhonto ezoba yabo ingane yabo into ezikhona nizoba MC kuzobe kukhishwa umiss ANC into kanjani so shuthi mina le number engifonelayo yakho baba but lento enhlonipho ukhuluma nobaba usibani kanjani ngiziseve ngalo kanti yena umuntu okhanzela shuthi endaweni because ngikwazi yonke into mfowethu nakusike okay nakho ke you're right man athi mfethu kunendawo engizokwazi ukuthi mhlambe sibone ukuthi ngiyakusiza yini but kanje hayi mfethu mangithi ngiyafika indawo mfethu ngiyincane konje okay moja ngihambe ngendawo ukuthi ngithole kanjalo hayi mfethu kuthole uyalitha mfethu ngakwazi like khona nethempeli eceleni abantu basephakameni kukhulunywa ukuthi hayi baba nabo bakhala bathi hawo usofake idingane inkosi yami uzoyithekalana ngiyabona nami ngizehlise njengengane hayi baba ngeke ngikwazi ukuphambana nabantu bamoya ngoba ngaphambana nezulu ngempela yabo so ngicela ukuthi nje ningivumele ngizobeka nami la ngizoyiphatha ngendlela so nami ngumntwana ngicela ukuzama impilo njengoba nani nithandaza okay kulungile ngane zami hayi kulungile ngane yami ngisakuthemba kodwa yabo nje uyena ingane zethu yabo hayi baba ngiyaxolisa hayi okay akulungile mfana ayibeka akube into kanje akube nepeace nokuthula hayi okay cool right mfethu kuona yonke lento engigcine sengithi ebhuti wami bwa mfethu siyakelungama cost ke manje ayisafumati ke manje mfethu iyabaleka manje akazi kwenzakalani ayisafuni yabo nami sengilonga i-challenge yini engishaya yabo kushuthi isikhathi asikakafiki buka ke mase ngiyithatha ke okay gcine kuhlangene because yabo like impilo bafo ngeke uzwe igaranti yeah but into engiyifundile ukwenze wonke ama mistake empilweni but ungaliluzi iphepha yabo yeah iphepha ungaliluzi zama wonke ama means ukuthi imali ingapheli esandleni because lento Buddhism iyaphela noma kuthiwa ubuhlonishwa ngani but once kwalahleka laba phela yonke into money is power bafu yes so lento ilokhu challenge ke manje but igcine kuhlange la sekuzophenduleka lento yangisho kuyibrazo yazi siyithatha isaluni namhlanje ade ngimtshena and mali ngijabulana uthazi okay haya ikhala ngakusasa masithatha elisuku ngo12 represent ukuthi ngo2 March le saluni yayifika la stage ihambe ngo same day
and umalume ngathi mina malume uyakhumbula ngikutshena ngibona manje and lanto mhlawumbe ngapha ngabuza ngisho ubhuti Bhuwaji uzokutshena yahamba ngebirthday yayo. ngebirthday yayo ikayisi nje i-anniversary nje first kamnandi sure njobe isilapha yana ikhona Yeah. bhuti wami Wait, mouth. Oza. lama fruits Lucas. Mina bro wami ngifuna uku-understanda leya umalume ukuthi nitholana kanjani naye kuqala nje. u-bearings Yeah, ngoba ayikho ku-story sakho yonke ayikho leyo show le part okay yani- nayo-ke impahla engizokutshena yona bhuti wami sinehuthi manje sitholana kangaka umalume uyi-networker kakhulu umalume ngingamchaza njengomuntu Usondezele manje. okay umalume ngingamchaza njengomuntu understanda i-movement yethu because umalume yazi udansisa ama-generation awu-3 if I'm not mistaken ama-80s ama-90s ama-2K and zibuze ukuthi why edansisa ama-generation awu-3 asikho isigaba esimeqile if I'm not mistaken and I think emlandweni esinawo eSouth Africa uyena muntu okhona kona wonke ama-hits akhona ase-KZN yabo. So liyanto it shows ukuthi ezinye izinto is-understanda kangcono kunathi lo muntu ukhulile but akungithusi ukumbona enza ngale ndlela because whatever ayenzayo yuyena iyamfanela so wenza ama challenge yabo for upush culture so ukuthi manginike isipho anginike according to ngiphush culture wachaza kwenye yamalokhu njani ama-call amalokhu njani bizwa ngani le call le kuthiwe i-live call mawusemsakazweni wena yena engala wayekade online na ngefone call bem-interviewa ngami wachaza siqala ukuzwana ngomdanso yabo after eseshayile iphathi ya-3 days wathi efika ku-5 days ngave ngabona ukuthi kushubile Mela sondela. nela sondela because eyango-2024 ile kwaba indumezulu 2024 eya-2025 ibinano nesponsor sa-Spotify and wakumenshina lokho ukuthi yabona ukuthi asuse isponsor athole isponsor from Spotify ungene elokishini it shows ukuthi fethi i-potential ikhona so nami bekumele ngizame ukufaka isandla ngibone ukuthi kephi la ngasiza khona kanti-ke yena njengomuntu fethu olandelayo shuthi because mina ngifesi ngumuntu ozwana nabantu abaningi mina bengivele nginabangani abase-Afra khona ubhuti wami ubhuti Po yabo uPo ukwanele so ukwanele ubegundwa yimina bengibe ngimkhalele so I think okunye nokunye kufike ngayo uPo umalume uthi yazi malume lo muntu hey unenkinga kanje so umalume the time ehluthi engijabulela for into engiyenze for i-culture yeqomo wabona so yazini into esingamsiza ngayo ke lo muntu ile salini emlahlekele sure I think ingene kanjalo Mina ekunye mgilani ngenxa yesikhathi yabo uzophutha sivale mina ngathanda mhlambe understand ukuthi kwizinto ezenzakalile in your journey yabo yipi into ungathanda ukuthi uyiclarify that ocabanga ukuthi abantu bayi-misunderstandile ngawe mhlawumbe sangayenza ibe yinda kakhulu alright but ibe naloku baku-understand abantu ukuthi njengomuntu because I believe abantu baku-misunderstand yeah I'm not sure baye bakuthola uhleli phansi uxoxa nje njengomuntu ohlakaniphile ngendlela ohlakaniphe ngayo. ngathini bafo mhlambe into engayisho noma abantu abaningi phela kungeke kuze kuphela ukuthi abantu bakwazi ukuthi bakuqale ukuthi umuntu okanjani yabo so mina ngumuntu ohloniphayo bafo ngumuntu okholelwayo futhi ekuthenini ukuthi ungamzwisi umunye umuntu ubuhlungu because ngikholelwa kulanto there's something ekuthiwa ikhama and ikhama igeji ilokhu njani i-address ba so mina inyembezi umuntu ngiyayisaba that's why ngihlezi ngiyihlekela nabantu noma kukhona umuntu ophathekayo I'm the one futhi ohlezi ezomcomforta futhi ugrand siswami yini kwenze njani udingani ngikurequestele yabo ngumlo muntu kanjalo another thing futhi engayisho mhlambe lento izoyenza isense impilo yasebusuku bafo mina iyangiphilisa kakhulu i-night life so nginempilo eziwu-2 impilo yasemini yasebusuku so le mpilo yasebusuku iyangisebenzela ngoba iyona ekhokha amabhilisi kakhulu kulo 2 years engade nguhambile for isalon because esalon ngihamba ngiyophuthula igobo ngo-2024 August 3 ngize ngabuya manje ngo-2026 nakhona angisabuyi lokho permanent because akusenzi ngalandlela sengibhizi ngayo leya part le so enye into engayisho i-nice life ayimdingi umuntu ogagamelayo and ayimdingi umuntu onokhakhayo uthambile and mina njengoba ngithi i-nice life bafo inabantu abangekho normal if ngithi abantu abangekho kuma super senses
So mina ngigige whereby ngisuka 2024 to 2026 even today ngisagiga, and even today I don't have i-USB engiyidlalayo but ngisabhukwa. So ngiya kule point ukuthi if ungithatha ngale ndlela ukuthi mhlampe ngathi ngiwumuntu ongekho mhlampe angazi mhlampe ngumuntu mhlampe ongathi mhlampe akanawo umqondo ophelele or something, zibuze ukuthi yini edala ukuthi ngihamba wonke lama-gig obusuku kubantu abangekho normally, mhlawumbe abanye futhi abangekho kuma-super senses, because umuntu ongekho kuma-super senses ngingasho ukuthi akusengekho normally because umuntu odecider. But to be honest, akekho umuntu osekwangithuka mina, akekho umuntu wake wangiphebeza ngisathi kahle wena yabo. It shows leya nto ukuthi whatever I'm doing so ngi-capable and ngi-alert. Ungangigcoba kuxolisa mina kuqala, ngihaga abantu, ngiyabathanda abantu, ngisho nomuntu ombukela phansi ngakini ngimgaxa ngale ndlela othi ngimcomfort. Lento ye-status sobuthi usibanibani uyiselebha ayisebenzi la kumina, angiyigqoki leya mask. Uya-understand bhuti wami. So mina nginaleya nto yokuthi bafo if ngumuntu ongekho hlampe kwi-position yokuthi impilo ngiyayi-understand, ngaba hlampe into yami ngakwazi ukuyinquma mina ngokuthi i-Nice Life ngiyipost. Ayikho i-club engingayihambanga mina la e-KZN, i-KZN ngingakayikhulumi ngama-province la eDurban mfethu, ayikho indawo engingayihambanga. Kuney'ndawo mina ekade kuthiwa mfethu le ndawo iyavuka, but kufike mina kufike kugcwale. Ezinye zezinto engingayiphablikhanga because asiselanga ukuzothaka, but kuney'ndawo eziyigodlo ey'the mangifika kwathiwa mfethu bekugcweleni gobela ngoba kuthiwa uzoza, yabo. So what I'm trying to say, there's ama-services abizwa ngama-ride guys, yabo. La webha uthola utshwala bamahhala mfethu, angazi noma ku-right mangibiza kanjalo, la uthola khona hlampe-ke. Ibona bamahhala Yes, ubuthola mahhala, ngibaleka ukubiza ngaleli gama leli elingekho right. So la uthola khona okay lezo y'phuzo lezo leza for free, and ngiyazenzela mina i-list yokuthi ngifunani, even ngisho ama-champagne ngiya-account, but yonke le nto iphelela kuleya nto kuleya scene yangaphakathi ayiphuma ingeni ku-WhatsApp wami because there's a kids ezingilandelayo la engamele ibone le mpilo. So whatever engiyenzayo kumele ngiprotect. Yes. So mina njengomuntu mfethu ophambili kuney'ngane, kumele iy'ngane zibe, ngeke ungibone ngisho ngiphethe ugwayi my brother. Ngingathi mina manje ungene uscroll ubheke mfethu, ubheke futhi mhlawumbe i-video ngiphethe utshwala ngeke uyithole. uyaphuza kodwa Bhuti wami ngicela ungawuphenduli lo mbuzo. Qhatha nebhizi. uthi angaze kambone kazi Exactly. uyadidizela. But ayikho mina into engingathiwanga ngiyayidla. Yabo. But kodwa lezi zinto abathi mina ngiyayisebenzisa ngiyisebenzisa. Awuyisebenzisa lutho. Alright. No, hayi mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu. And another thing is asikwazi phela ukuhamba mfethu sikhuluma nomgilane bese umgilane singamniki i-chance ukuthi abize abantu lapha Exactly. And at the same time, bafo uma ngithi bafo whatever you are doing up social media, you need to respect social media. Social media ine-power yokukususa la ikise la. Ine-power yokususa lapha ikushonise phansi. And yonke into oyenza nge-social media ngicela ukuthi uku-understand ukuthi social media ayikhohlwa. Yabo? Sikwazi i-social media kwazi ukudonsa ngisho ukuthi wena yakhumbula uthuka usibani bani. So umdlalo mawudlala, that's why singabaphenduli abantu mfethu abasilwisayo on social network. Ku-social network mfethu uyasupporta noma usupport, you comment in a good way, like yabo, ukhombise ubudlelwane, because sometimes abanye abantu ngazi kunento ukuthi umuntu ukulandelela ukuthi uphendule ama-comments. Uthanda leyo nto, ngithanda ukubuya abaphendula abantu. Exactly my point. So ezinye izinto bafo mina ngikholelwa lento ukuthi lento yokuthi uyitshena ukuthi ungcono kunabantu abakusupportayo usuke usemuva ngesilabhasi. Lento yokucelebrate ayisekho bhuti wami. Lento yokuthi wena nje mfethu unswempu ayisebenzi leya nto. That's why ibrazo lapha kwi-Big Nuz athi akekho unswempu udlula omunye, sidinga ukuhlala phansi sibonisane. Yazi why bafo? Yabo the time uyitshena ukuthi ungcono khona umuntu onswempu kunawe but uhambule. You understand? So mina ngisebenzisa kakhulu ngabantu, uthola ukuthi kunomuntu ona i-state onama mobile fridge ushaya ngamadeko, mayingena esalon ugqoka isikhindi nophaqe, is more humble. Mase ayangena lowana ne-golf t-shirt yakhe la ithembile, ohlinela abantu lapha ethu, yabo, ahlinela abantu. Exactly. So whatever mina ngiseng-experience-ile ukuthi uzenze i-ghost mase kuthiwa asazi umgilane mfethu ungasitsheni ngawo. Uyayibona seng-experience-ile lokho, but lokho ngoba mhlampe ngathi bhuti wami sengiya kule point ukuthi ukuzehlisa kwakho ikona okuzokuphakamisa. Ukuyiphakamisa
ngisho ungagqoka ama-brand abiza kangakanani bhuti wami but yabo uma ukhumula mfethu kusala ithempeli likaNkulunkulu iyona nto ekumele umhloniphe yabona uNkulunkulu mfethu ngendlela engihlonipha ngayo ukwazile ukungitshengisa ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani mina ngikhona ney'dalwa zami yabo and azifuni ngami yabo so mina ngenza sure ukuthi if kukhona into engishaya empilweni mina ngiba naleya nto yokuthi mfethu hayi mhlawumbe ngoba mfethu bengimele ngi-experience yabo and nangu sisi wami ngakutshena even ngisho sixabene nginganyamalala 2 weeks yabo but uyazi ukuthi mase sixabene nginendlela okuyi-English angikhulumi ngidiniwe ngibuya sesi-right yazi phela khona into engayithandanga kanje face kanje yabo mina even ngingokwenzela isibonelo mina sengihlalile egemini noma ngingahlalanga kakhulu but kulama-cherry engisuke ngihamba nayo ayikho into mayodwa mina engakutshena ukuthi mina ngihambele mina umuntu engijula naye umuntu ongekho kwi-industry yezwa leyo nto angidumile nje ngokushela amantombazane yilo ngisho nawe angakutshena ukuthi hayi first ngiyamsukela ubhuti wethu understand engizama ukuyiveza so mina into engingayicela mhlambe fethu kubafethu mhlambe amagama engingawacela ayikho first into edlula ukubambisana nokubonisana nokulekelelana understand nokuthi noma ngaba mfethu unswempu kangakanani ungayigqoki lento ukuthi unswempu ithi wena uvunywe isikhathi and isikhathi mfethu sine expiry date sizophela and uma siphela uzokhunjuza ukuthi wena ubukuthi so awungabi ngcono uzukhohlwa ukuthi mfethu one day understand so uyabona nje mbhuti wami mina ngiyakholela ukuthenini noma ngaba kuthiwa kwenzakalani akuthi isikhathi sakho masikuphelela mfethu kube ukuthi mfethu wonke umuntu uthi kodwa mfethu into engibe ngincane ngayo yodwa hayi varu benayo ngeke uze ukwazi ukuba perfect because mfethu ngisho ukuba perfect akukho perfect understand but akube khona lento yokuthi mfethu noma kuthiwa kulahleke into la but nithi nikhuluma kuthi umgane ntshontshe ifoni kuthiwa ayi ungamsukeli dlala ngayo abantu ababe nobuwena ngisho ungekho ungabi good kakhulu ey'ntweni ezingeke zikusize ngalutho ngoba ikhama masibuya ishwebi address usummashe kakhulu so yabo nje uyexoxa sengiyaqala yabona manje doki uvala ngelinye inote yabo power ngendlela esimanga for the last 5 minutes dog it's powerful so you know into engayisho bhuti omdala cause whatever nathi senzayo siyahamba phela but kunezinye izinto engicathi siyasilekelele ekutheni naye fe siyamazi yahlonipha yabo cause la ku WhatsApp wethu kunabantu abathi bafesi lo muntu ekani ukumbhuka yazi into azenza ngalobutshela bethu uya show off what content to private life private life whereby wonke umuntu uya assume sure dog I have a last question because siyavala man for me I'm listening to your story it's very inspiring and I see ukuthi yonke ijeni yakho I think probably it's the first time that some of us la we heard stories zakho yabo and I believe kakhulu ukuthi abazali bethu bayisibusiso amen not ukuthi thina sisibusiso kubona yes so now I want you with all these cameras we'll give you an opportunity to speak to your mother what would you say right now hey to be honest my brother ukuthi engakusho mfethu angeke ngihamba amanga kumina ngike ngithatha ukuthi uyaphila ukuthi ngingambonga kukona konke noma engalitholanga ithuba lokuthi angikhulise kepha ukungithandazela kwakhe nemthandazo yakhe ngiyayibona iyaphila and ngiyabonga yabo so ukuthi akekho but uyaphila kumina nemthandazo yakhe ngiyayibona ebantwini so akade ngicele kukona ukuthi ngikwenze ukukwenza kwami ngibone ngazi ukuthi ikona ukuphendula imthandazo yakhe because wathi angihlonipha abantu ngingabalahla abafowethu so ngila ngikhona is all irrespect because i-education ayikho but ngiyahlala futhi noma nongquzimela zonke but wonke umuntu mayikhuluma nami uyathoba ngoba ngiza ngenhlonipho nami uyayiyeka nanto ukuthi ngiyigraduate abuye yaze because of le nto anginika yona ezisinkwa ukuthi uhlonipha abantu and luwakhiye ngiyacabanga ukuthi it was my graduation shout out to you sesivala fethile ningamshiyana asilezi bashiya abantu nezinto shiyana umgiyane na something azohamba ikudla kwendlela mfethu I mean, bro, it was that. And what I will also say is that, dog, right now, I can definitely trademark into a show.
try by all means. Wonke lama terminology use own. Those things pay a lot of money. Yeah. Because what happened is corporate take these things, benza ma-acting up, and they make a lot of money. But ngezinto ey'qhamuke nathi, and then we don't get nothing. Yeah, true. You understand? True, So man. try your best to trademark this thing and protect them wazi ukuthi into yakho. Even if bafuna ukuyisebenzisa, they must come to you and so that you can get paid. Amen. You understand? My brother ngizwa Sure. kahle. So anyway, wish you all the best. We love what you're doing. Keep winning, Fanagit. You know, and ngiyabonga stay kakhulu, true man. to who you are. Fair to lads, and we're always trying our best to promote out if it's a push and I like the fact that it's we're young into. You're not only just focusing in where, but you want to make sure that even abantu around you win. But be careful, as you've said now, with abantu abaningi abasetuzwakhe ibona bayingozi. Kakhulu, Sometimes kuphinde kubhayizise uba nenhliziyo enhle. kakhulu. Ngifunde ngami lokho razo yami. So you need to set boundaries. You know, and find ways ukuthi okay, how do you set boundaries? Ekubeni nenhliziyo enhle. You know, because we industry kuyona, you know, unabantu abafana njengo-Bedding who have been in the industry for, they've seen Yes. a lot of things in there. So just keep winning, Machi. You know, and we wish you nothing but the best. You know, ukuthi nje mfethu zonke izinto ey'fisayo dog zenzeke, and amasaluni nyakho futhi akugcwala itheki lonke angithi vele bayahamba ngomhla ka-30 March. Mina ngifuna ukusho ukuthi ngi-humbled namhlanje because nami bengakwazi bengazizwa lo bhuti odansisa abantu kuyancolwa nje into ekanjalo yabo Shongalazi. yabo nje into ekanjalo. Yep, So namhlanje nje I've been very humbled, and honestly speaking ngifuna ukusho ukuthi mfethu ngikuthanda konke okuhle. Isitori sakho such a beautiful thing because ngampela uqinisile ukuthi umuzala ufumbethe impilo ayibi kalena yabo. Ayibi. And so thank you so much for fighting nje. Always ukuthi ukhiphe lelo lwazi lama wakho ringing in your ear noma kuthiwa bekwenzakalani yabo. And so enye ingane ebukayo elokishini who's currently going through lesi simo Yeah. wena owadlula kusona Yes. yabo, naye une-hope ukuthi eish yabo, if umuntu onjengomgilane ophumele uyishini angakwazi ukuyenza, Yeah. nami I can also do it. Yes. Yabo, and that's why I also do what I do, because nami ngifuna uku-inspire a younger version of myself. So nje mfethu ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu akukhanyisele akwandisele. Ngiyabonga dadewethu, ngibonga kakhulu ngane yami. Usuphethule kangaka waphothula wafika la mfethu azoshaya into nje. First and foremost, bro, But I'm siyabonga ngokuthi usithembe ngesitory sakho. noma inini noma ikephi mfethu ngeke ngithi mina i-opportunity ne-opportunity nje ingcana kangakanani isebenzisa ukwazi mfethu ukuzokusebenzela. No, lokhu kusho okukhulu kuthina, because I think this is one of those platforms where people are gonna really get to know who you are and your story. Yeah. Yabo, nendlela oyibeke ngayo. Yeah. nanokuthi- Into sebengakucela ukuthi ngiku-announce ukuthi isaluni isivuliwe baba. Yeah. As much as ngingakakwazi ukuthi mhlampe ngiyivule ngale ndlela engifuna ngayo yokuthi ngiziphathi already sivuliwe. Umpheme nje uwona obusashoda kuphela okwamanje, but kwamanje mhlawumbe umuntu mayedlula mhlawumbe kuvalwe i-sliding door suke singaphakathi iqhuma iqede. But nje as soon as mhlawumbe sekukhona umpheme abantu bengami elangeni kuzobe sekubonakala ukuthi abantu bayahlala, but sisuke sivale nengaphakathi. Ngajabula kakhulu abantu bangisupport kakhulu. Yeah. And ngibuyile futhi ngibuye ngamanye amandla ngindlela nje yokuthunta ukuthi inwele i-unique, indlela yokubamba umshini, indlela engakaphumi kuningi khona ngisho imigqa Indlela engakathi yabe. Esiqale ngayo, Yeah. sicela ube u-MC masilonje. Yeah, yabo nje bese kuningi bhuti wami ngisho indlela engidayana ngayo i-unique kundala nange-email. U-upgrade iskill. Kundala nange. No busiqedile bro. No, bengi-great, bekukubonga mina mfethu. Yeah, but no, I think on my side, Mgilane, it's ish, because I think mina ngibogcina uxoxa kuleshanisela nje mawuhleli la. Angasho ukuthi mina. Mawuhleli la ubugcina over la. No, Mjam, I've never seen someone on a story kanje that has inspired and touched so many people in life. Yeah, well, I've seen you make abantu abanemali or a marriage kid dance. I've seen a marriage kid wanna associate with you. Yeah, well, I've seen abantu abanemali ask about you. I've heard nhlanye nabantu bangibuza ukuthi le out phila kanjani, everyone is interested. Yeah, well, akekho kwabuza ukuthi le out ikhula kanjani, ayikho out it doesn't matter, man. Yeah. It doesn't matter ukuthi uphuma phi, it doesn't matter ukuthi uzalwe kanjani, it doesn't matter ukuthi uma ube khona noba ngekho yabo. Ekugcineni ijourney suyiqonde nawe kuphela. Yes. Yabo. So
ngiyafisa nje yami ukuthi ngelinye ilanga izinto zakho yikhanye zibe ngaphezulu loku oyikona Amen. njengamanje futhi kuzokwenzeka uma ngibuka ijeni yakho yabo kunabantu abaningi mfethu abathi bebeqala abe nethalente kodwa ahluleke ukuliphatha Too much. yezwa leyo nto leyo ahluleke ukuliphatha nje thothi ube seziwa yonke indawo but ahluleke ukuliphatha nje kuphela lase limphunyuka kanjalo yabo angifisi ukubona kwi-situation ekanjalo and kunabantu njengoba ngiqale ngama-voice notes kunabantu abeza kuthini bazobuza ukuthi kuqalwa kanjani wena uyangobuza umuntu Yeah. yabo so kukodwa lokho it means kuyakhombisa ukuthi kwakhona into awudalelwe yona Amen. yabo Yes. and ngiyafisa ungabakhohlwa abantu ade bekhona endleleni Exactly. yayizwa loo nto leyo so ngaloko nje mfethu siyabonga mfethu siyabonga kakhulu ukuthi usithembe siyabonga ukusijoyina la siyabonga ukuhlala phansi usinikeze ithuba asibona abantu abatheni compared to wena Yeah. nento osuyenzile yabo but mina mfethu kwi-culture egqomu I remember there's a time ngangixoxa noThabiso Sure, my brother. ulavisha yabo Sure. like noThabiso we like to be analytical yabo sixoxeza the behind the scenes of music yabo and I said to him bro igombe lishoda ngawo ukubiza ngepoet lavisha Yeah, usho njalo. Yeah, he's a poet. Uthi ngumzi wakhe embuli. yeah umbiza umzwathe mbuyi you know what genuinely it's because ufike nento ehlukile ijanda nejanda music kufanele ube ne-culture Yeah, true. uletha i-culture wena Yes. igom there's a time lali on kwakune-culture yakhona kwakunomdanso kunento ezazenzeka khona Yes. but laba phansi Yeah, please. semasele phansi waqhamuka wena ngomdanso waletha ama-Kardashian they were part of i-culture Culture. waletha indlela yokugqoka waletha indlela yokudansa waletha ukuthi uma ugunda kuba kanje nazo Yes. Ukwenza so wafika ne-terminology Amen. ama-Kardashians Yeah. umkhandla isigodlo siyophothula nani nani. Siyophothula, yeah. Everyone ukhuluma leyo nto right now Exactly. so Exactly. angazi sikhona indlela engcono yokuchaza iphoto Mfethu wami uchaze kahle kakhulu and yazi enye into engayisho ebe isibusiso kuyona yonke lento yabo the time into icabanga ukuthi uyayenza uyayizama ekuyizameni kwakho abantu ave bakholelwe kuyona the way ofisa ukuthi bayi-understande ngayo into yenzayo uya understand because even the time there's a song iParty Island iParty Island ukuyithanda kwami ngangayitshela bazoyi-recognize because aziningi ingoma engangibuye ngiyiphushele ngazo umshikashi yeah but yavele yagqama ukuthi oh nayi ingoma yakhe on my birthday so ingoma abantu babone ngoba isikhishwa ngale ndlela le ukuthi isikhishwa siyasithi ingoma kanti kwakuyithi it was into eyaveda yaba attached kwinto engiyenzayo Ngaleso- bayibona mfethu ukuthi hayi face le ngoma yaziwe ngabazi bazi naba first time kiss siyabonga bhuti wami kulokho senzele kona lesifisa ukuthi ingoma first mawuthi yakwazi ukuthola mhlambe i-radio elithi iqule ngawe njengoba yabuyisini obhudladla izoba nolokhunjana obhut beast kanjalo nolokhu konke into kanjalo mfethu yes but kwi-The Ends podcast saqhubeka la usho khona bakambe lo wamfica lapho wenza babthwala usandile engathi lo ngaphezulu wena lithatha igama lakho alibeke alibeke sesivalile siyabonga kakhulu bafethu bese kuhle kube intokozo kakhulu nami ukuba nani ngiyabonga kakhulu engathi konke esiphethe sikuzamayo nenifisa ukuthi kwenzeke kungazameki kugcine kwenzakalile because yonke into mfethu uma isuke yenziwe kusuke kunalokho mfethu kusuke kuyi-intention egood e-right Yeah. leyo nhloso yokuvula le broadcasting ngifisa ukuthi ifezeke siyabonga futhi sha Nganisho sorry lines. Nganisho sorry line. wazi nangumbekethu awufethu ngishanishe uthayile funa ngibisele Ngiyakubona ukuthi hayi awusasho ukuthi hayi shayini zokugqoka le buyo